Hawu ayibongwe. Mshengu omkhulu anisakwazi sengigcine e-TV. Ugcine e-TV impela nje anisakwazi ngifunga wena. Sanibona. Yaphila Mshengu. Sanibonani bafowethu. Amene. Ncedise siyabingelela. Amen Mshengu. Inkosi yinhle. Sikhona bafowethu. Sushare bafowethu life wethu. Ngifuna ukukhuluma namhlanje ukuthi umoya ongcwele is in charge. Siyathemba niyaphila ngani zakwethu. Molo Sambu, molo. Zandile. Sanibonani. Greetings. Zande siyabingelela egameni lika Jesu mahlobo. Be greeted. Asushare no life wethu bafowethu siyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Sanibonani. Sanibonani. Molo ithandwa zezulu. Gatsheni omkhulu. Siyabingelela. Sesikhona bafowethu. Sizokhuluma ukubaluleka komoya ongcwele. Uyena usemsebenzini. Moya kaNkulunkulu ongcwele. Sanibonani. Ngiyathemba network yethu iyazwakala kahle bafowethu. Sanibonani. Siyabonga mazwakala kahle. Inkosi yinhle. Ngibona uMamzwana lapha. Mamzwana siyabingelela. Mangena uma wengane kanje sho ukuthi zoshumela ngento enamandla kakhulu. Shumela ngogcobo lasekhaya. Umama selokhu ethandazile. Sathemba ubhuti uyaphila lapho. Sanibonani. Niyaphila nibafowethu. Molo mama. Sanibonani bafowethu, sanibonani. Awubhale lapha ezansi udlula nendawo ohleli kuyona.
thina sisayifihla ngapha eMnambithi. Amen mama, amen. Awusiyaphila emseni wenkosi. uKristu emuhle, Mpumalanga eThonga. Sanibona, watching from Pietermaritzburg. Umamzwana uthi ngiseMiddelburg. Mama Msibi siyabingelela lapho eFilidi. Siyabingelela egameni likaJesu. Siyangena bafethu iminute elilodwa bese siyaxoxa. Mangetho omkhulu Ntshosho Tselekalinda Mkhonto, inselo ungakanani ngoba nasothini lomkhonto anganela bathi uzwana udleni kwaMtambo uthi udle ezinjana embili egcwele umdakana. Sanibona. Sinakho uyaphila wesinakho. Ngiyakubona lapho, ngiyakubona. Le account yakho lena kumele ngiyifollow lesinakho lena. Bafowethu ake sixoxeni. Ake sixoxeni bafowethu kafishane. Kube kuya ngami nje. Thobela repeat. Dumelang Lesotho. Dithabe mane equthi mane dumelang. Le hantle. Ke a di dumedisa. Bafowethu siyabonga kakhulu sibingelela egameni likaJesu. Sinovuyo siyabingelela egameni lenkosi. Babotho ongcwele isonkosi sethu Jesu. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele kusihla ukuthi wena uNkulunkulu ofanele ukutuswa nokudunyiswa nokubongwa. Lihle igama lakho liyabongeka. Babotho ongcwele siyakhuleka kusizwa na umoya ongcwele ephakathi kwethu. Lekelela ukukhuluma kwethu ungabe yize. uNkulunkulu wethu ongcwele siyanxusa siyacela ukuthi nasebusuku elekelela ukukhuluma kwethu egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Iba uNkulunkulu phakathi kwethu egameni likaKristu inkosi uJesu. Amen. Bafowethu siyanibingelela futhi. Namhlanje sifuna ukuxoxa ngenye ama-topic abaluleke kakhulu concerning the Holy Spirit, umoya ongcwele. Sisizukulwane esiklema ukuthi sinayo umoya ongcwele singenayo. Sisizukulwane esiklema ukuthi siyamuzwa umoya ongcwele singakaze simuzwe. Because singeke sizivume ukuthi asinayo futhi asikuzwa ukukhuluma kwakhe. Kunalokho ke sivela sibe abazalwana abaqamba amanga so that sizokwazi ukuvela semukeleka phakathi kwabantu. Sikhuluma ingqondo yethu, sikhuluma ukuhlanipha nokuqonda kwethu, sikhuluma inkani kwezenyama yethu, claiming that umoya ongcwele ukhuluma nathi. Kunezinto okufanele siyicacise kubazalwane noma senza abazalwane babe aware ukuthi umoya ongcwele usensitive kakhulu kundlula uJesu uqobo lwakhe. Kusho yena uJesu. Umoya ongcwele usensitive kakhulu kundlula uNkulunkulu. uJesu wasitshela ngayo ukuthi singamthathi granted uma ekhona phakathi kwethu. Apostoli Paul mechaza ngomoya ongcwele uthi ningamdabukisi umoya ongcwele enabekwa ngayo uphawu ngoba uyena sisiwe naye ezikhathini zanamhlanje. But I can assure you ukuthi maybe 90% yabantwana bakaNkulunkulu that they are claiming ukuthi banomoya ongcwele abanaye. It's just that everyone ufuna ukuvela njengomuntu onomoya kaNkulunkulu so that ezokwazi ukwamukeleka. Lo moya ongcwele esikhuluma ngaye, umoya ongcwele akusona umoya ovunguzayo. Yenye ingxenye kaNkulunkulu ebuNkulunkulweni bakhe.
ungamthathi njengomunye umuntu ogcineno noma isithunywa. Umoya ongcwele wasona isithunywa. Umoya ongcwele uwomunye wengxenye yobunkulunkulu bukaNkulunkulu esishiwe kanye naye. And for the fact ukuthi siyakuklema lokuthi ukuthi sinaye umoya ongcwele kodwa kube khona okubonakalayo ukuthi asinaye ngoba kuyabonakala indlela senza ngayo nangendlela sikhuluma ngayo nangendlela singanalo uvalo nangendlela esingakwazi ukuyikhuza nokuyithiba ngoba engekho lo osikhuzayo. Sometimes ukuthi asinayo umoya ongcwele sibonakala ekugqokeni kwethu ukuthi kube umoya kaNkulunkulu lo kuthiwa ungcwele kukhona kulo mzalwane. Kunezinto by this time angaba akasazenzi. Umoya kaNkulunkulu ongcwele ukhona kulo mzalwane by this time ngaba nolimi lwakhe lisokiwe limfundisile ukukhuluma ngoba kunezinto noma kunezigaba zempilo la khona kuhambe umoya ongcwele abulala ubuwena ukuthi wena ugitshelwe ekhanda, wena akukhulunywa kanjalo nawe ngoba ubhenywa. Umoya ongcwele efikile kuwena uyabubulala ubuwena kuphila ubuyena kuwe ehlala endaweni yakho ekufundisa ukukhuluma ekufundisa ukuyiphatha edila ngisho nangengqondo endlela urizina ngayo nangendlela ocabanga ngayo elungisa namehlo akho nangendlela obuka ngayo. Iningi lethu asinawo umoya kaNkulunkulu ongcwele. Sisebenzisa ama-emotion nama-feelings sikubiza ukuthi lokho umoya ongcwele. And then we are not here to prove anyone's point ukuthi mina nginawo ngoba ngeke sikwazi ukukupruvela ukuthi nawo noma onawo kodwa onawo umoya kaNkulunkulu uyawazi ukuthi uphuzana ngayiphi indlela nanokuthi wawamukela nini. But enye yezinto engifuna ukuyigcizelela namhlanje ebusuku ukuthi umoya ongcwele u-in charge. Njoba sikhuluma manje as we speak kusukela kuhambeni kukaJesu kuze kube namhlanje is the one who is in charge in everything. Izintambo zonke zishiwe kuyena. Kuyibhadi ke ukuthi noma umoya ongcwele kuyena esishiwe naye kwashiwa izintambo kuye. But kunabantu abaqhamuka kuze kube namhlanje abanganaye lo okuyena in charge bangamuzwa nokukhuluma kwakhe. Ubezwe bathe uNkulunkulu uthe uJesu uthe bese umbuzo uthi umoya ongcwele akashongo lutho yini ngoba okwamanje uyena ola osale kanye nathi. Lithi iBhayibheli uyisibambiso, uyena oselekelelayo, uyena osilungisisayo. And one of the reasons esisale nomoya ongcwele ukuthi uzosilungisisa sibe lento esifuneka sibe yiyona mhlazana singena emshadweni kanye newundlu ngoba kunomshado olindele ukuthi siyongena kuwo kanye newundlu and asikwazi ukufika kulo mshado umoya ongcwele engaqedile ngathi ukusilungisisa sifundise indlela yokukhuluma, sifundise indlela yokugqoka, sifundise indlela yokuyiphatha, sifundise indlela yokuhamba, sifundise indlela yokucabanga, sifundise indlela yokurizina, everything usize sipheleliswe sibe lento uNkulunkulu afuna sibe yiyona. But if we are refusing ukulalela lo esishiwe naye ukuthi asilungisise sibe lento esifuneka sibe yiyona embusweni kaNkulunkulu, lokho kukodwa kuyachaza ukuthi angeke sikwazi ukuya la kunomshado khona ngoba asikwazi ukuya khona singaphelelisiwe njengomakoti lento efunakalayo kuyena mhla yohlangana nomyeni wakhe. Kunomshado oyakuba khona mhlazana ibandla lihlwithwa ngoba ngerapture ibandla lizohlwithwa. Uma kuhlwithwa ibandla siya esihlalweni sikaKristu la siyokonikezwa khona imiqhele. Emveni kwalapho siya emshadweni newundlu la khona siyokushaya istepe kanye newundlu kuyojoyinwa thina noKristu sibe munye kungasekho kwahlukana phakathi kwethu noKristu. That's what umpostoli uJohane athi akubonakali siyoba kodwa mhlazana vele siyoba njengaye, siyoba exactly like Christ. In other words, uma sesishadiwe siyoba munye
That's why uma abantu beshada bezwa bathi laba bantu abasekho babili kodwa bamunye banyamanye laba bantu namoya munye somhlaba. Singena emshadweni newundlu noKristu soba munye kanye naye. Now-ke ama-qualities asenza sikwazi uqualifya sibe lento uKristu sifuna sibe yona, ngoba asikwazi soba yikhona unless sivumela lo esishiwe naye ukuthi asikhande sibe exact lento eyifuneka sibe yiyona kulwamshado noma kulwambuso. Okuyibhadi kakhulu, iningi lethu asinayo umoya ongcwele and simthatha granted ebukhoneni bakhe ukuthi uyena okhona manje. Njengoba sisho sithi the Holy Spirit is in charge. Akekho in charge njengento evunguzayo, akekho in charge ngoba ekufundisa amavesi nezambulo, akekho in charge ngoba ekutshela ukuthi ukhona ojolayo, akekho in charge ngoba ekutshela izinto ezithile ezelekelela ezisiza abantu abathile kodwa singakwelekeleli. Now umoya ongcwele umahluko kamoya ongcwele noJesu, umoya ongcwele uhlala kuma-individuals, uhlala kuloyo naloyo, akahlali endaweni ethile kuthiwa ulapha ya ukhona kulowo naloyo, phakathi kwalowo nalowo kholwayo khona phakathi kwakho uma kuwukuthi wakhe wamamukela. Now-ke ubukhona bakhe phakathi kwalowo naloyo kumele kube khona izimpawu ezikhombisa ubukhona bukamoya ongcwele, ngoba uma abakhona phakathi kwethu kumele uvela njengesihlahla esitshaliwe noma isihlahla sika-orange noma isihlahla samango, but emgcineni kosuku kunezithelo eziyokwazi ukuchaza ukuthi lesi sihlahla lesi i-orange sibona ngani, sibona ngesithelo. Now-ke umoya ongcwele uma efika phakathi kwethu, ehlala phakathi kwethu, kunezinto esizibonayo nezivelayo nezikhombisayo ukuthi we have the Holy Spirit. Asimboni ngezilima, simboni ngezambulo, simboni ngamavese, sibona ngezithelo umpostoli Paul akhulume ngazo. Now-ke kuyibhadi eyinsukwini zokuphila kwethu lesi sikhathi esiphila kusona ukuthi we've got a lot of Christian abaclaima ukuthi banomoya ongcwele kodwa inkambo yabo, ukukhuluma kwabo, ukuyiphatha kwabo, ukugqoka kwabo, i-behavior yabo iyakhombisa ukuthi akekho umoya ongcwele kulo mzalwane. That's why bayakwazi ukuthuka abantu, emthuka umuntu athi angeke ngixolisa ngenziwa kanjani. It's when we see ukuthi ukuba ukhona umoya ongcwele ngabe umkhuzile, ebulala inkanuko yenyama, abulala intando, abulala inkani, abulala ukuzazi nepride, athi hamba uyoxolisa. Manje vela ngoba akekho umoya ongcwele kuwena uyakwazi ukuyicontrol. Phela uma umpostoli Paul athi it is no longer I who lives in me but Christ, uchaza ukuthi uma kuwukuthi mina ngamukela uKristu, umoya ongcwele uhlala phakathi kwami ngomoya, uJesu uhlala phakathi kwami ngomoya wakhe. Ngokwenza njalo-ke uyayibulala amalungu omzimba wami, ubulala iy'nkanuko zenyama, kuphila yena phakathi kwami. Uthi uJeremiah mechaza uthi kwake kwafika isikhathi la khona have decided to keep quiet about the gospel, but ekuthuleni kwami lento iyaqhubuka emathanjeni njengomlilo. Yenzeka kanjani lokho? Kwenzeka ekuthenini someone okuwumoya kaNkulunkulu uphila phakathi kwakho. Mephila phakathi kwakho awuzenzeli, uyakwenzisa yena only if you are willing. Leyo nto le ngeke iziyenzeke uma umoya kaNkulunkulu ungenawo. The reason why unenkani kuze kube namhlanje ungatshela ungaphikiswa is because wena uyayiphilela. Umoya ongcwele mefika kuwena ubulala ubuwena kuphila yena kuwe. Everything ukuphendula kwakho, everything about you, it's all about the Holy Spirit. Umoya ongcwele lesikhuluma ngaye mephila phakathi komuntu uyakwenzisa. Uyibona unakekela abantu ongafuni ukuba nakekela ngenyama yakho noma ngentando yakho. Umoya ongcwele athamba uyoyenza lo subani bakhe. Ngeke sikwazi ukwenza lento yashiwo uJesu, mayithi uJesu uthandazela izitha zakho uma sisenyameni. It can't be. Ngeke kuzokwenzeke uma ngathiwa ngempela sisebenzisa our canal so that sikwazi uku-applya izwi likaNkulunkulu unless sigcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu ongcwele ozobulala amalungu enyama bese kuphila nasenzisa. We will be able ukuthandazela izitha zethu. We will be able ukunikeza abasizingelayo ukudla. Ngeke sikwenze lokho ngentando yenyama. That's why esisenyameni sizwakala sithi ukukholwa ngiyakholwa kodwa mina angibhedelwa. The reason why we are saying that is a sign ukuthi
sisenyameni. Inkanuko yenyama noma inyama yethu ayikwazi ukubuswa umoya ongcwele unless sinaye ephile phakathi kwethu. Now ke kune warning about the Holy Spirit uJesu akhuluma ngayo. Yeke lento yamadlingozi because abaningi bethu we are claiming that we have the Holy Spirit kanti asinaye. Yenye yamadlingozi neabanye banamandiki namandawo abayibiza ngomoya ongcwele. And indaba kamoya ongcwele kufanele si-emphasize ekuthenini akusiyona into kumele utshelwe umakhelwane ukuthi ngathi ngakhe ngamukela. Akusiyona into kumele uyicabanga ukuthi hayi ngathi ngakhe ngamukela umoya ongcwele because akusiyona into ekumele uyixoxelwe uzwa ngomunye umuntu. Now for the fact that you are not sure ukuthi wakhe wamamukela umoya ongcwele, that is a sign ukuthi awunaye. And for the fact ukuthi awunaye umoya ongcwele, it means you don't belong to this kingdom. Kusho iBhayibheli incwadi kaRomans chapter 8 verse number 9 lithi iBhayibheli loyo ongenawo umoya kaNkulunkulu akasuye wakhe, ngoba umoya ongcwele ulona uphawu. Ngamanye amagama umoya ongcwele ephila phakathi kwethu. The only communication esinayo, the only communication, in other words, umoya uNkulunkulu noma uJesu yakwazi ukuconnecta nathi through the Holy Spirit ophakathi kwethu. Lokho kuchaza ukuthi ma uNkulunkulu efuna ukukhuluma nathi or to communicate with us, uyakwazi ukukhuluma ngomoya wakhe ophakathi kwethu. Akasebenzisi inyama yethu kodwa ukhuluma ngomoya wakhe. Lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu ophakathi kwethu uyafakazelana nomoya kaNkulunkulu. Now ke uma singenawo umoya kaNkulunkulu esikhuluma ngawo, uchaza ukuthi wena awubelong to this kingdom. So ke ungaspend isikhathi eside uhambe kanti umoya kaNkulunkulu awukho. That is a sign ukuthi yini into ekwenza uba nenhliziyo encane. It's because awunawo umoya ongcwele. Umoya ongcwele uma unayo uyakunikeza isithelo sokubekezela, kunikeza isithelo sothando, ekunikeza lento le ayiproduce uthando kuwena, uyibona uthanda abantu nabantu abangakufuni. Laba abantu ababiza ngezithutha kuthiwa cha Nkosi yami uyakholwa mina ngeke ngilunge, lokuthi uxhashazwa abantu ngale ndlela kube yimina Nkosi yami ngabe sengambamba ngamiyeka. Vele uqinisile the reason why uyaxhashazwa ethula enza sengathi akezwanga ezwile is because the Holy Spirit uyamkhuza, uyamthiba, uyamfundisa ukuthi as much as kubhlungu kunjalo kodwa in this kingdom impi asiyilweli thina, asiyiphindiseleli thina, thanda izitha zakho njengoba uyithanda wena. Ngeke uli-apply lelo verse unless the Holy Spirit uyakwelekelela uphila phakathi kwakho. This thing is very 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 serious endabeni kamoya ongcwele. Ungagcina umoya ongcwele wezambulo namavesi kodwa abekhona ephakathi kwethu, futhi simvumele ayenza umsebenzi ophelele empilweni zethu ngendlela ezahlukahlukene ebulala ubuthina kuphila ubuyena phakathi kwethu. Sifunda nale verse incwadi kaJohn chapter 12, sorry chapter 16 from verse number 12. John chapter 16 from verse number 12. The Holy Spirit is in charge. Umoya ongcwele uyena osemagunyeni. Umoya kaNkulunkulu ongcwele uyena osemagunyeni. John chapter 16 from verse number 12. Mana ufunda u12 futhi ngisenokuningi ukunitshela kodwa ningeke uthwale manje. Athi verse number 13, kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Yabona umuntu osiholela kulo lonke iqiniso umoya ongcwele. uJesu uthe yimini indlela neqiniso nokuphila. Bese athi uJesu ku verse 12 wakhona uthi kuningi ke kodwa ke eqinisweni ingaba niyalazi niyakwazi ngalo iqiniso. Kodwa manje this 2 gig memory card yenu angeke ikwazi ukubamba konke kuphelele. Now the Holy Spirit uma esefikile uyokwazi ukuthi aniholela kulo lonke iqiniso. Ngamanye amagama uyonisa ekujuleni okuphelele, emfihlakalweni kaNkulunkulu yonke iphelele uma yena esekhona. Ngamanye amagama uyonicacisela nezinto engikhulume ngemfanekiso yangacaciswa umhlazana yena efikile, ngoba uyena yokuphila phakathi kwethu. Uma ephila phakathi kwethu uyokwambula imfihlakalo ezulu. Uthi umpostoli Paul thina sikhuluma imfihlo emfihlakalweni eyifihliwe kwasekudalweni komhlaba.
uthi ngisho nababusi balelizwe abayazi leyo mfihlo. Uthi ukube bayayazi leyo mfihlo ngaba uKristu abambethelanga. uJesu ke uthi uma umoya ongcwele usefikile uyena ke oyosiholela kulo lonke iqiniso. He will reveal izinto ezideep ngoNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakhe uma yena sekhona. uJesu uthi because nginani enyameni manganitshela lezi zinto angeke nikwazi ukuyiqonda. As a result umpostoli Paul uma ethathwa ku2 Corinthians chapter 12 wakhe wayiswe eparadise lithi iBhayibheli wabonisa izinto ezibucayi ngalendlela yokuthi kwathiwa meqedwe ukuyibona kwathiwa Paul walunywa indlebe kwathiwa Paul lezi zinto uyibonela ungayikhuluma emhlabeni ngoba ziyobadida laba bantu ozoya emhlabeni ufike baxoxela lezi indaba. Kodwa wakhe wambulelwa omunye okuJohane uncwadini esambulo wathi mebona ngoba just imagine uma umpostoli Paulo wayikhuluma lezi zinto ezakhulunywa uJohane ukuthi ngabona izidalwa ezinamehlo phambili nangemuva nangasemaceleni yengeke iyenze sense ukuthi silwane isini sona leso. So uma kufika uJohane kwathiwa zilobe lapho phansi zilobe lezi zinto phansi uyicacisa ngoba umpostoli Johane mayibhala lezi zinto encwadini yaSambulo chapter 1 uthi ngosuku lwenkosi ngangikumoya. Ngosuku lwenkosi ngangikumoya kwaIsrayeli usuku lwenkosi angithi uJesu uma kuthiwa wavukwa ngesonto lelo suku iSunday yasetshenziswa njengosuku lwenkosi. Njalo uma ufunda iBhayibheli uthola igama uthi ngosuku lwenkosi kusuka kurefer iSunday. So umpostoli uJohane uthi ngosuku lwenkosi ngangikumoya. Ngamanye amagama ubukhona bukamoya ongcwele empilweni kaJohane kwaba able ukuthi abone izinto futhi akwazi ukucaciseleka waba nendlela okuyibhala neunderstanding. Uma kufika ingilosi uGabriel efeza ukukhuluma noMaria encwadini I think chapter 1 chapter 2 incwadi kaMateyu lithi iBhayibheli wena uzokhulelwa uzala umntwana umqamba igama uthi uJesu ngoba uyena okususa izono empilweni. Lithini uyena othethela abantu izono yena okhulula abantu bake ezonweni zabo something like that. Uma uMaria ephendula ukuthi lokhu kuyokwenzeka kanjani kuthiwa ke into engayenza izinto kuthiwa zenzeke umoya kaNkuluNkulu osikhuluma ngawo. Umoya kaNkuluNkulu yokusibekela uma umoya ngcwele ukusibekela noma ekumbozile kuyokwenzeka izinto ezi-extraordinary because ipresence kamoya kaNkuluNkulu ongcwele. Iningi lethu lo moya ongcwele asinayo. The only thing that we have amadlingozi nezinto imikhuba esemasontweni ebizwa ngomoya ongcwele, the presence of the Holy Spirit. Ngoba umoya ongcwele ethe lo thina esinaye usendaweni ethile usiyamkhomba ukuthi uhlala kule ndawo. That's why we are pointing places sithi umoya ongcwele uhlala kuleli temple, umoya ongcwele uhlala kule ntaba. Kodwa lo uJesu akhuluma ngaye wathi mhlazana efika yena uma esefikile nokwamamukela umoya ongcwele. Lokhu kwamamukela kwangathiwa kusomlanda njengesithunywa sifika simbeke endaweni ethile wezokwehlela phakathi kwethu. Bonke bebekhona but 120 yabazalwana bebekhona in the upper room eJerusalem. Lithi iBhayibheli bagcwaliswa ngomoya ongcwele and uma begcwaliswa ngomoya ongcwele bezwakala bakhuluma ngelimi ezahlukahlukene. Lithi iBhayibheli kwakukhona abantu abebesuka endaweni. Lokho that is a sign ukuthi ma ekhona umoya ongcwele ukwenzisa nezinto ezi-extraordinary, into okungelula nengeke owaziyo ngenyama yakuthi ungakwazi ukuyenza. Uma yena esekhona uyakwazi ukukwenzisa lezo zinto. uJesu wabanikeza i-warning abapostoli ukuthi bangayi ukuyomemezela ivangeli, bangayi ukuyolishumayela ivangeli umoya ongcwele engekho, ngoba yonke into bebekhuluma inyama yabo, bebekhuluma i-theory, bebekhuluma i-Bible school because bengeke baklema lokhu umoya ongcwele akufunayo. Angeke bakwazi ukuphimisela ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu buphelele unless isource ye-message ephelele engekho phakathi kwabo omoya ongcwele. So that's why he gave them warning ukuthi hambani niyolinda athile umoya ongcwele ezefika. And phakathi kwabapostoli kwakukhona uPeter. Lo Peter waba yigwala ngelinye ilanga wamphika uJesu, kodwa mhlazana umoya ongcwele efika phakathi kwabo, that man was bold enough to stand up preach eJerusalem. Lithi iBhayibheli kwasindisa more than 3,000 yabantu babhajatiswa ngalelo langa. Why? Because lo wayekhuluma ngalelo langa mhlazana bathi badakiwe laba bantu.
the Holy Spirit wayesebenzisa i-availability kaMpostoli Paul ukukhuluma ngaye eze avelile yena, ngoba akusithe esikhulumayo, akusithe esishumelayo, akusithe esifundisayo, akusithe esiculayo, but the Holy Spirit is using us because we avail ourselves ukuyuzwa uyena. But ngaphandle kwakhe, minus the Holy Spirit, we are using our carnal mind, our carnal, everything esiyenza kuyinyama. That's why kukhona ukuxabana, kukhona ukuphikisana, kukhona umsindo, kukhona zonke izinto esizenza ngenyama, because the Holy Spirit is not there. But uma siholwa umoya kaNkulunkulu akukho xabana, akekho uma kulidwe omunye ephatheka kabi, ngoba uma omunye lithi iBhayibheli manihlangene bazalwane omunye uqhamuka nehubo, laba balidwa umoya kaNkulunkulu, noma ubani oculayo elidwa umoya, kuvela kufakaze kimi ukuthi leli culo lavela lafakazelana nami, because asihambi ngenyama la siholwa umoya kaNkulunkulu, but iningi lethu siholwa inyama yethu. Everything that we are doing sikwenzela ukuthokozisa inyama yethu, sikwenzela ukuthokozisa imizwa yethu, sikwenzela udumo nokukhwatshela izandla. Kanti uma sakhe safike ezingeni la khona the Holy Spirit egcwele, sigcweliswe nguyena, esikwenzayo intshumayelo yethu singayihlela intshumayelo, kodwa ufika ngasande the Holy Spirit atake over, akhuluma umlayezo womntwana womzalwane thizeni lapha phakathi kwethu ofuna ukuyebula. Yeka lezi ingane kwanze zambulo zomoya ngcwele okufundisa ukukhuluma isiGreek neSebheru kodwa engakufundisi izimo zempilo, ngoba iningi lethu omama bethu nosisi bethu lo moya ngcwele esikhuluma ngaye abanaye. That's why kukhona ogogo nomama nobani banabalambayo, ngeke umoya ngcwele abafundisa futhi abatshela ukuthi lo gogo akanako ukudla, usibani banayo uyaswela, ngoba asinaye, sisebenza imizwa. So umpostoli Paul, uma uJesu metshela abapostoli uma esefikile umoya ongcwele mhlazana efika, leli qiniso engilifundise kunina, knowing very well that this 2 gig memory card yena ngeke ikwazi ukukuthwala, but umoya ngcwele uyokureduce ekufake enhlizweni zenu, ekufaka nasengqondweni yenu. You will be able to understand that the full purpose of God, uyena ongakwazi ukukwenza lokho, ukuthi uJesu echaza ngomoya ngcwele, uyena oyokwazi ukukwenza lokho, ukuthi lonke iqiniso alambule njengoba linjalo, aliveze njengoba linjalo mhlazana efikile. Indaba kamoya ngcwele bafethu ngicela ningayithathi njengenye into ekhona. Umoya ngcwele is in charge. Umoya ngcwele ukupheleliswa kukaNkulunkulu. Umoya ngcwele uyena ophethe isikhiya, uyena ophethe imfihlo zonke, uyena angakuvulela iminyango yasekhaya uyolunguza, uyena angakwazi ukuunderstandisa ukuthi lolu limi la uyakhona alukhulunywa, ekhuluma nawe ekukhuza, umuzwa ekudiscipline if unaye. So uJesu uthi ma efikile uyena is the one ozoniholela kulo lonke iqiniso. Ngamanye amagama uJesu uthi umoya ngcwele mayefikile uzonifaka kuwo wonke amakamera nezinto okuthiwa kuleli vangeli noma kulelizwa kunankinga. Umoya ngcwele uzokutshela ukuthi akwenziwa lokhu, asenze asikwenzi ukukhulunywa emasontweni, asikwenzi okufundiswa ezweni, silalela umoya ngcwele efundisa thina. Noma ngathi i1 million abantu ibhekele, umoya ngcwele athi kuwena shona le uyakhona, ubuze ipasine special, because uyena inavigate yempilo yethu, uyena usifundisayo. Uthi uqeda ukukhuluma manje ekutshela ukuthi ukhulumanga kahle, kunomzalwane olimele, ngeke uze uyi-understand lento engikhuluma ngayo ngoba vele awunayo umoya kaNkulunkulu. Uthi Jesu ma efikile, and umoya ngcwele ngifuna ukubonisa something about the Holy Spirit in charge, and uthi in charge enjalo is very sensitive, usensitive ngendlela exakile. Sondela nami afunda incwadi kaMateyu chapter 12 verse number 31. Umoya ngcwele ungamthathi njengamanzi ophuthu. Is a warning eningi lethu ngoba siyomgeja, soligeja izulu, sisoloku sikhuluma izinto engekho, kanti akuzona lethu umuntu uJesu asifundisa zona. Chapter 12 verse number 31 isikhuluma ngomoya ngcwele lo o very sensitive, osithandayo soholela kulo lonke iqiniso, but uhlala ukwazi ukuthi usensitive kakhulu. Verse number 31 chapter 12 31 ngakho ke ngithi kina abantu bayakuthethelela zonke izono nokuhlambalaza, kepha abahlambalaza umoya bayakuthethelelwa. Just imagine lokho uJesu uthe abantu noma ngathiwa iziphi izono. Now this thing is very very serious. Lento le ngifuna uku-understandisa yona ukuthi kunezono ezibucayi, kunento ebucayi kakhulu in this kingdom, endlula ukukhipha izisu, endlula ukubulala, endlula ubuthakathi, endlula ukwenza ukuthi nokuthi
ukuthuka umoya ongcwele, ukwenza ngathi awumboni ukuthi ukhona, ukuthi ekhuluma nawe umphikise, ukuthi edirect, ukuthi athi umuntu esetshenziswa umoya ongcwele bese umthuka wona ukuthi amadimoni, kuwumoya ongcwele osebenza ngayo. That's why I used to give ama-advice for everyone ababona abantu beprofeta beshumayela benza zonke lezi zinto athi lo muntu uyi-satanist, kanti uyothi usho njalo uthuka umuntu oholwa umoya kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli abantu bayakuthethelelwa zonke izona abazenzayo, kodwa othuka umoya ongcwele kuyakuba bucayi kakhulu. Verse number 31. Ngaloko-ke ngithi kini abantu bayakuthathela zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akayikuthethelelwa. Athi verse number 22, ilona loyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu yakuthethelelwa. Shothi uJesu uthi uthuka mina, uzisho yena uthuka mina, uthi uJesu khuleka mina. Izono lezo sokuthi umthukile uJesu nimbiza ngengane esifebe, nimbiza ukuthi kwahlobongwa, uthi khuleka lezo zona nokuhlambalaza kwake abakusho ukuthi usebenza ngoBeelzebul, inkosi yamadimoni. Uthi Jesu anginankinga nakho lokho, bayakuthethelelwa kukho. Verse 32, ilona lowo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu yakuthethelelwa, kepha ilowo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayikuthethelelwa kuleli izwe nakwelizayo. Uyabona-ke kuthiwa uthi uJesu othuka mina emseni wami uyakuxolelwa, kodwa othuka umoya ongcwele isono sakhe sithethelelwa kulo mhlaba esiphila kuwo manje. Sothi masiqeda ukuphila kulo mhlaba ugoqwa lo mhlaba kuqhamuka lo wesibili esiya kuwona, kuthiwa nakhona ngeke uyithole i-forgiveness. Now the question is one, bangaki phakathi kwethu abahambe bakhuluma imizwa, bakhuluma ama-feelings, bathi umoya ongcwele bazalwane, ukuthi angithi kini esho ezwela amadlingosi, ezwela ingqondo yakhe, eyikhuluma eyidlela ubhontshisi nje egcwele iziso, afike eyikhuluma to the Holy Spirit, uthi bazalwane ngiyintshela ukuthi ngoba umqambela amanga umoya ongcwele engashongo. Sifunda uMateyu chapter 12 verse number 31, umqambela amanga umoya ongcwele engashongo. Bangaki phakathi kwethu umhlaba khande ivumelwane nabefundisi babo, wathi bazalwane umoya ongcwele uyangihlupha enhlizweni yami, uthi asinikeleleni umfundisi ngoba uyaduma. Kungasena umoya ongcwele, kuyiskemu, kuyiskesh esikhandwe nomfundisi ukuthi bakhanda indlela yokukhanda le mali, bese kulebulwa ngumoya ongcwele phezulu, kuthiwa umoya ongcwele ungitshela ukuthi angakazi azasho lutho umoya ongcwele. Abahlambalaza uJesu bayakuthethelelwa, bahlambalaza uNkulunkulu bayakuthethelelwa, kodwa uhlambalaza umoya ongcwele omqambela amanga umoya ongcwele omkhulumisa into engekho. Lithi iBhayibheli isono salowo muntu asikuthethelelwa lo mhlaba esiphila kuwona, masiqeda futhi kwalo mhlaba khona lo siya kuwona wesibili awuyikuthethelela. Umoya ongcwele akasilona ithoyisi. Umoya ongcwele mthathe okungaphezulu kukaJesu, mhlawumbe indlela uJesu umbuka ngayo. Umoya ongcwele usensitive ngendlela exakile, ungasho noma yini bese ubeka yena phezulu ngoba uyazi ukuthi angeke akuphikisa. Kofuna wehlukanisa la umoya ongcwele ekuthumile nento ibekekile enhlizweni yakho. Makubekekile usho ukuthi bazalwane ngizwe enhlizweni nami kubeke kanje. Musa ukukhuluma izambulo ezihamba namafinyila bese uthi umoya ongcwele, bazalwane umoya ongcwele uyangihlula, umoya ongcwele kanti imizwa yakho, ngoba ukukhala nokuhlulwa umoya ongcwele mekuthumela kuhlangene nemafinyila nezinyembezi. You have to deliver the message. Musa ukukhuluma ukhala inyembezi engathi ungenwe amandiki namandawo la khona uvuma nibo. Namhlanje nithathe that format niyibuyisela ukuthi okhuluma ngomoya ongcwele kumele agcwala amafinyila abangumsindi ekhala ke, ngoba that is the sign of presence kamoya kaNkulunkulu. Kushwenzeni lokho, kukhulumeni lokho, kodwa nikukhulume kubeni nikwazi ukuthi everyone ogila lemgilingwane akhuluma imizwa, asebenzisa ama-emotion, ahamba nezinyembezi ukumanipulate ingqondo zabantu, noyazi ukuthi one day they will pay. Umoya ongcwele kungadlalwa ngaye ukumanipulate impilo zabantu, ngoba bonke abantu abamhlambalazayo nabamthukayo nabakhuluma wonke amagama egameni lakhe, sono saba sikuthethelelwa.
it's a piece of advice for everyone ukuthi umoya ongcwele ungamthathi granted mase khona empilweni zethu yazi ukuthi there is a Holy Spirit. Umoya ongcwele kumele angavunguza, kumele myeke lo uthi usekhona akusiyena lo sikhuluma ngaye. Loya akavunguza akaqhamuke njengetsunami, akaqhamuke njengesiwiliwili samaJuda lezi ngoma ezisho nangu sengenasisho ngaloyo. Loyo lithi iBhayibheli uma ababili abathathu bahlanganiswe egameni lakhe automatically uba khona phakathi kwethu. Akudingakala ukuze kube nomsindo, akudingakala kumele kunyakaze itende kube khona umsindo khona. Kunganamsindo kuyithulela nje ipresence yakhe, sine guarantee ukuthi ukhona phakathi kwethu. It means ekushumela kwethu, ukukhonzeni kwethu, konke sikwenzayo we allow him to lead us ekukhonzeni kwethu. Siza sihlelele umoya ongcwele athi ungashumeli nikeza usibanibani simlalela because le message ngoba bafowethu asikho akubalulekile ukupruvelana ama-point namavesi sikhuluma into angeke size umuntu egcineni kosuku. The reason why sivumela umoya ongcwele ukuthi asilide is because asikhulumela ubumnandi, sikhuluma ngoba senza intando nokuzuza abantu bake embusweni wakhe. So kukwenzeka-ke ngihlelile ngizoshumela ngendlela umoya ongcwele athi nikeza usibanibani. The reason why ngikuvumelela ngivunyelwa ukuthi the end of the day kuyinkonzo kimi ukukhonza. So umnikazi wenkonzo uyazi ukuthi ubani ungakwazi ukuyidlulisa lento ngendlela eright ngenhloso yokuwina osibanibani. Yekela le midlalo esiyidlala siyoyidlala kusasa ukuthi kuyaziwa ukuthi osibanibani bona benza ukuthi nokuthi lento kumele ihambe ize ifika ngisho nakuma worship team ihamba ize ifika la khona kungakhompozwa amaculo, kungahambi ukuthi kuyokompozwa kupracticewe kupracticewe ukuthi enzo actor, but we give the Holy Spirit the opportunity to lead us eyintweni asiholela kuwo wonke amaculo. Iculo uthi mawulishilo umoya ongcwele alekelela impilo zabantu ngoba the end of the day inkonzo ukuthi abantu basizakala, not just ukupractice nokukhonza nokugcina imiyalo masihlangane ngamasonto. Now umoya ongcwele uwomunye obucayi kakhulu in the kingdom of God and ngeke sifinyelele in his kingdom if sizoqhubeka si-ignora his presence. Ukhona kuzo zonke indawo. Umpostoli Paulo wakuwabuza abazalwane ku-chapter 19 incwadi ezenza athi weba futhi ngizwile ukuthi nisindisiwe nakhe namamukela yena umoya ongcwele. Bathi laba baba neqiniso bathi asikaze sezwa ngisho nokuzwana ngayo. Now 90% yabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe they are claiming that they have the Holy Spirit. Abanaye, telling you, including nabefundisi bethu, into abanayo umsindo ohamba nama-keyboard, abanawo umoya ongcwele. Sibabona kanjani? Sibabona ngokuthi abaxoli. Uma khona umzalwane waphuma phakathi kwethu abamfuni at all, baze bayoma epulpit bakhuluma ngayo bese ubuza ukuthi ngoba umfundisi ekhuluma kangaka ngalabo abazalwane abahambayo. Ukuba umoya ongcwele ukhona wezobakhuza ngalezi zinto, awezomtshela ukuthi ungakwenzi lokho okwenzayo. The reason why sikwazi ukubona ukuthi umoya ongcwele sinaye sibona ngokuthi mhlanzana nidivosile, nihamba kuma-podcast, nihamba niyokhulumana, nikhuluma izinto eziyihlazo, ukwambula ubuze nobuthakathaka bomunye umuntu. Ila sibona khona ukuthi umoya ongcwele awukho ngoba kuba umoya ongcwele ukhona bayezokukhuza ukuthi ulimele. Yes, siyavuma, but in this kingdom asibambuli ubuze bomunye umuntu for our own benefit. Akwenziwa kulombuso, asikwenzi lokho. Umoya ongcwele usuholela kule nto ukuthi yes siyavuma, doesn't matter ukuthi istatement sakho sichaze kahle kangakanani noba yiwena umuntu omubi. In this kingdom we don't prove the point. Uphila neqiniso uzuyolala emathuneni, umnikazi weqiniso uyolimela yena wedwa ukhona noma ungasekho. Yila sibona khona ukuthi ukuba umoya ongcwele ukhona. Ngaba sinabo abazalwane abagcwele kuma-podcast abahamba bakhuluma ngabantu abashade nabo, kube banabo bengeke ubutha nemsindo ongaka ukhona ngoba umoya ongcwele akekho endaweni la khona kukhona isiphithiphithi. Kuyisonto kusasa akuyomuwa ama-pulpit kukhulunywa ngabazalwane bese the end of the day with the Holy Spirit ziyabaqamba amanga. Akekho umoya ongcwele. Where there is the Holy Spirit there is a peace. One of the signs yobukhona bukaNkulunkulu ukuthula phakathi. uNkulunkulu akekho emsindweni nasesicucu ukubanga umsindo okubathiwa there is a Holy Spirit uqamba amanga. Akekho umoya ongcwele. Where there is a Holy Spirit there is a peace. La khona umoya ongcwele kunokubuyisana. Umuntu kumele avume ukuba isithutha for the sake of ipeace. Umoya ongcwele njalo la khona uletha ukubuyisana. Lamasonto ethu la kubanga khona umsitho ukukhanda zonke lezi zinto akekho umoya ongcwele. We are just claiming that we have the Holy Spirit, asinaye. Kusasa lokho kusaya befundisi bethu beyoma pulpit akhuluma ngosibanibani. Umuzwe ekhuluma athi I can preach. I remember when I can preach.
one of the things eyinkomba yokuthi umoya ongcwele akanayo umuntu la iveza yena akhomba iminwe yakuthi mina ngiyakwazi ukucula, mina ngiyakwazi ukushumayela, mina ngiyakwazi. Yabona anyone ofaka ku-I echaza umsebenzi kamoya ongcwele bese yifaka yena athi I uqamba amanga. Incwadi umpostoli Paul mekhuluma ku-2 Corinthians chapter 12 iphozi kamoya eyichaza ngokuhlukahlukana kwazo. It's when we realize ukuthi even interpreting tongues, it's a gift from the Holy Spirit. Yabona nje konke lo discerning spirit, all these kind of things iqhamuka nomoya ongcwele. It means ayikho into mina engikwazi ukuyenza ngokwami, ukushumayela ngeke ngikwazi ukushumayela if the Holy Spirit is not here. Anginawo nomlayezo if umoya ongcwele angadecide ukuthula bese ngiyikhulumela ngengqondo yami, I can't. Ayikho into engakwazi ukuyenza bene sense. Ngisho nokukhulisa ingane without the guidance of the Holy Spirit ziyongehlula ingane. Without the guidance of the Holy Spirit ngeke ngikwazi ukuba umuntu wesifazane uNkulunkulu ufuna ngibe yena to submit under the authority of your husband. You can't. But umoya ongcwele yakufundisa ukuthi akwenziwa lokhu kukhulunywa kanje, lokho akwenziwa. Ayikho into ongathi wena mina I can anyone oyipointa yena endaweni kamoya ongcwele know very well ukuthi the Holy Spirit is not there, but oyaziyo ukuthi umoya ongcwele ukhona uyena omlekelela ngeke ayipointe yena, ngeke ayiveze ukuthi mina ngike ngasho lokho, yimina ngeke ngafika ngelinye ilanga ngasha amacula bemabili bandla lasukuma lami nenyawo basangibuza kuze kube namhlanje ukuthi ngishonephi. Laba befundisi bethu baqeda ukushumayela ezofunela abazalwane bathina abazalwane ethi bayakuvuma umfundisi unamanje baza bayakusaba ngezambulo sakhe. Anyone opoint umsebenzi kamoya ongcwele ekhombela kuyena, that is a sign ukuthi the Holy Spirit is not there, ngoba ubukhona bukamoya ongcwele njalo kuvela yena, uyena owenza umsebenzi ophelele, uyena osikhulumisayo, uyena osiculisayo, uyena osishumelisayo, uyena osiholela. Lithi iBhayibheli uthi Jesu ma uyosiholela kulo lonke iqiniso, asitshela ukuthi akukhulunywa kanje akufundiswa kanje, ngoba ngisho neBhayibheli lilodwa without the Holy Spirit is just a normal book. We cannot interpret izinto zikaNkulunkulu without the Holy Spirit, ngoba uyena uyazi ingqondo kaNkulunkulu, uyena uyazi icebo lonke liphelele likaNkulunkulu. Amagama isoftware yonke yasezulwini installwe kumoya ongcwele. So uma sikhuluma uyena okwazi ukuthi no i-purpose eyiphelele right noma the right interpretation yaleli verse nansi, hayi leyo, ngoba our carnal mind cannot interpret the things of God. No, now we will be able to interpret ubukhona icebo likaNkulunkulu eliphelele through the Holy Spirit. In other words, umoya ongcwele uyi-software yasekhaya ukuzo-installa everything ekhona ezulwini, ngoba uyena owaziyo ukuthi lokhu khona ku-right, lokhu asikhona ku-right. Now without his presence anything esiyenzayo i-useless, ayinayo, ayiphelele ngendlela uNkulunkulu afuna sifuna ngayo. Now umoya ongcwele is not just an ordinary spirit esingayichaza. That's why sithi namhlanje the Holy Spirit is in charge. Kufuna ukwazi lo ukuthi lo moya ongcwele esikhuluma ngayo uJesu watshela abapostoli ukuthi ngeke niyikhuluma into enesense, ngeke niyikhuluma into esile if niyohambisa amakhanda enu namaBhayibheli school enu namasonto enu amakhulu nama-high heel njengoba kusile kusasa niyosonta uzothi ngiyasonta kule ndawo. There is no nothing concerning the presence of the Holy Spirit. La ngithi mangihleli khona ngizwa the presence, ngizwa umoya ongcwele ukuthi there is a spirit of the Lord kule ndawo. Umoya ongcwele uyangehlula, hayi lo moya ongcwele kwenza ukhala inyembezi, uginqika phansi ubuyele ebufebeni, uginqika phansi ubuyele otshwaleni, uginqika phansi ubuyele emadodeni. Hayi, angisho lo, ngisho umoya ongcwele uhleli phansi uthi ulalela umoya ongcwele ukhumbuza ukuthi wena uyakhumbula yini ukuthi wakhe wenza ukuthi nokuthi wagcina ukuthi umoya ongcwele athi lelo cala lilungise manje. Ngikhuluma ngalo moya ongcwele kufundisa manje ukukhuluma, uthi usacabanga ucabange kabi umoya ongcwele athi uyabona ukuthi inhliziyo yakho ithi iyonakala, uphenduke manje umoya ongcwele ngaxolisa bengaqanga ngicabangane. Ngisho lowo moya ongcwele hayi lo wezambulo namavesi amakhulu namagama amakhulu odanayo noRafa, ngisho lo okwenza ubone ukuthi I've done something wrong, lo kwenza ubone ukuthi my lifestyle is not good, lo kwenza ubone ukuthi impilo yami ibheke wena, uthi uhleli wedwa edila nawe kukhande ekufundisa ukukhuluma, ukufundisa nokwenza, ekufundisa nenhlonipho. Athi sisi ungathi mawubuza ubhuti babiza ngamagama uthi ya James yakhulekana ya wena abanibani, there's the respect. Noma wakhulu eyisa udelele uthi welusa kodwa kufundisa athi kunendlela okukhuluma in the presence. But uma ukhuluma nabanye osisi show some respect, uzwa ukuthi khona kuyenqaba kodwa usho ukuthi
umoya ongcwele uyangehlula ukuthi ulimi lwami lesokiwe. Iningi lethu sinawo umoya ongcwele, including nabefundisi bethu. I-reason esibona ngayo, one of the reasons esenza sibona ukuthi even our pastors abanamoya ongcwele indlela banganabuqili ngayo, bayakwazi kuma epulpit basimanipulate, sibanikeza imali, baqoqa imali bahamba bayothenga imoto, kunezalukazi ezilambayo, kunabafana, kunezingane efuna ukuya esikoleni bangeke bayikhokhele, including abafundisi bethu abanayo umoya kaNkulunkulu ongcwele. Imali zonke eziqoqwayo wakho wabezwa wena befundisi bethu abathi sinakekeleni usibani ngale mali enivamise ukunikeza. That is a sign ukuthi abanawo umoya ongcwele. But that's why kungekho noye mfundisi othi bazalwane umoya ongcwele uyangihlupha ukuthi asenze nokuthi ngeke. Umoya ongcwele kubona ukukhuluma kuphela ezambuleni namavesi amakhulu esiGreek bese simncoma ukuthi kodwa lo muntu wambulela umoya ongcwele lutho. Umoya ongcwele yeke indaba zokushumayela. Umoya ongcwele meyiphakathi kwethu udila nathi kuqala, dila necharacter yethu, adila nendlela okukhuluma, esisoka ulimi lwethu, esisoka ingqondo yethu, indlela siyiphatha ngayo. Ukube iningi loma bethu nobaba bethu banawo umoya ongcwele emshadweni ngaba kunokuthula. The reason why imshado ibe nomsindo kangaka kunama divorce kangaka kuhlangana abantu ababili that they are claiming that they have the Holy Spirit abanganayo. That's why bayaxabana kuyakwebhana udu akekho ufuna ukwehla. Uzwehla kanjani vele ongeke ukwehlisayo ngoba ukube unawo umoya ongcwele wathi uqala umsindo ubaba ubani umoya ongcwele wathi ungakwenzi lokho. The Holy Spirit. The Holy Spirit. And ongenayo. Mongenayo chapter 8 verse number 9 uncwadi abaRoma. Lezambulo zethu nokuvutha kwethu lokhu kosiphaphamisa kwenye indawo la uNkulunkulu engekho khona because siya ignorant. Sesathi sathi ukulalela izambulo kunezwi lakhe. Umoya ongcwele yadabuka emabandleni akavunyelwa. Kunabantu abathile sizwa ngabo. Nalezalukazi ezisukuma la ithakathane ebangumsindo azinamoya kaNkulunkulu ziyikhulumela ulwazi labo nomthetho wamasonto. Kunamasonto namhlanje kube sengathi ukukhuluma umoya ongcwele kanti bakhuluma imithetho yalamasontweni abo. Ubhengu wathi uchilisa wathi kukhala inyembezi engathi uchilisa nobhengu nobanibani homoya ongcwele. Because kwa replacewa ubukhona bukamoya ongcwele ngemthetho amasonto namadoda athizeni. Because we don't want to accept ukuthi bakhe basebenza usibanibani badlula. Kodwa makubizwa amagama lamadoda kulama sinagogo ethu sikhala inyembezi ngathi lamadoda womoya ongcwele namhlanje ebandleni likaKristu. And we want to let you know ukuthi yazi ukuthi ngoba si replace umoya ongcwele ngamagama amadoda athizeni nama ngosibanibani nama program amasonto udabukile umoya ongcwele because akasenalo ithuba lokusebenza ngoba vela akanikelwe akanikezwa la khona kumele abe in charge. Sasingeke sikwazi ukuthi sikhonze umoya ongcwele akekho. Yabona it's very important lento yakhulunywa uMoses etshela uNkulunkulu wathi uthi wena unami kodwa ufuna ukuthi ngikubone. In other words wayethi uMoses ngifuna ukubona imangaliso, I want to see your presence, ufuna ukwazi ubukhona bakho because what is more important here akusikhona ukuhamba ukwazi ukuthi lento engenza ikhona. I-direction is more important than i-speed. Angikwazi ukugijima la ngiphethe imoto ingazi kodwa ngiyaphi. Ngamane hamba kancane kodwa nginesiqiniseko ukuthi ngiye endaweni e-right. Samabandla namhlanje egcwele izambulo nemsindo but i-direction esiyakho yona i-wrong. Why? Because lokhu yena kumele asidirect simshiye ngemuva sisebenzisa ulwazi lwethu nokufunda kwethu nemali yethu nobuhle bethu nokuduma kwethu so that we will be able to manipulate abantu minus the Holy Spirit. Akukho la siyakhona if the Holy Spirit is not there. It means if ibandla liqhubeka lihambe umoya ongcwele engekho la siyakhona sibheke wena. Why ibandla lingaqala emuva libuyele liyofuna ubukhona bukaNkulunkulu lifuna the presence of the Lord. Hayi lozonikhalisa inyembezi baba siyabonga sobukile asikhulumi ngaleyo nto ngathi kwakhe kwatshontsha izambane elithile ebhotweni noma kwatshontsha iphisi wenyama. We are not talking about that. We are talking the right direction. Ukuthi umoya ongcwele is a navigator. Is the one who's moving us to the right direction. We are what a kind of message that we need to preach kule sikhathi sanamhlanje kule generation yamanga nemali nobuqili is the one who can teach us and lead us to the right direction. No, so asishumele izambulo 1970 kungenzeka ziright kodwa kunesikhathi la khona umoya ongcwele athi kule sikhathi sanamhlanje this la umlayezo wona ubalekile. Now if siyibandla esihamba ngeexperience
sikhuluma umlando ekhathini zokuphila kwethu but the Holy Spirit is not there. It means ukumova kwethu ku-useless because we are moving to the wrong direction. It means siyokhuluma njengoMoses nathi ukuthi asindawo uma kuwukuthi asinaso isiqiniseko ukuthi the Holy Spirit is with us. Siyoshumayela sithini moya ongcwele ngeke yini into esiyoyishumayela? Yini into esiyoyicula iculeke izwakala if the Holy Spirit is not there? Siculani because i-mindset kaNkulunkulu, the whole software yasezulwini, install yokumoya ongcwele is the one who can direct us and guide us to the right direction. Now if he is not here phakathi kwethu, now senza ini, senzela bani? What is the purpose and the reason ukwenza yonke into senza? Masicula sibusisana sodwa sibusisa abantu, because anything that we are doing ukucula kwethu ku-useless, akukho cula elisiza abantu, alisizi umuntu, ngoba lento senza la we are just acting. Siyabusisana, that's why kuyabusiswana makuculwa. But when there is a Holy Spirit, iculo liyamphendula umuntu, ubufakazi buyamphendula umuntu. Hayi lobu bufakazi bethu sifakazela ukuxhomelana ukuthi sengathola umsebenzi ingane zami eshade zonke nami sengiyanana kube ngathi kuyafakazwa khona kanti indlela yokuphakama ukuze aziwe ukuthi usebenza kuphi, unani, ushade nobani, ring yakhe emalini nani, kube ngathi uyafakaza. Kanti uma sikwenza lokho siholwa umoya athi umoya ongcwele hamba uyofakaza, fakaza ngalokho. Uthi abathi uyathola umoya ongcwele hamba uyobatshela ukuthi wena u-HIV positive waba nayo for 10 years kodwa uyaphila namhlanje. Kuyena okufundisa ubufakazi bakho buyoshintsha impilo zabantu abaningi, because we will never go wrong if the Holy Spirit is the one who's leading us. Abantu abaningi abayazi lento, that's why nobufakazi bethu walala namadoda awu-50 nawu-30 utshelwa abathile ukuthi hamba uyofakaza. It's not the Holy Spirit. Lo mlezo wakho uyasinyanyisa, awusisizi because ukhuluma inyama yakho, ukukhuluma yena umoya ongcwele. This thing kamoya ongcwele is very personal and is very serious. Bengathi mina ebusuku namhlanje mawungabikho into oyenzayo unless if the Holy Spirit okulidele lapho, and if angasho ngolutho ngamana ngithula ngasho lutho ngoba angikwazi ukukhuluma ingqondo yami nolwazi lwami. If he didn't say anything, I rather keep quiet, because ukukhuluma engasho ngolutho ngiqhatha nebhizi, ngikhuluma ingqondo yami nolwazi lwami. The end of the day kumele nge-account ukuthi lento oyikhuluma uyithathaphi. Iningi lethu asinawo umoya ongcwele. I'm telling you. Apostle Paul wababuza abazalwane, njengoba nasindiswa nakhe namamukela nomoya ongcwele but asikaze sayezwa shona kuzwa nangani. Iningi lethu namhlanje likhuluma izingane kwa nathi umoya ongcwele ungitshela ukuthi wakhe wamamukela yini umoya ongcwele. Awazi now, and for the fact that you don't know, it means akekho. So lento oyishoyo ke ukhuluma amandiki namandawo kusena umoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele nawo kunento embili engahlangani. Umoya ongcwele ngeke ubehave kanje ubelihlaza kanje ungezwani kanje ubebhisi wehla wenyuka wena ubhisi sewaqedile amantombazana, uyawalala amantombazana, uyawalala uyadivorce. Ngeke umoya ongcwele ephila phakathi kwakhe kunikeza umlayezo kuyena egcwele phakathi kwakhe kuthi engakufundisi character yakho yokuthanda unkosikazi nemindeni yakho, but when you have got the Holy Spirit ngeke. I'm telling you, mina ngiyakutshela, because the first thing ubukhona bukamoya ongcwele ekithi kumele alungise mina ngoba ula kimi. So in other words, umoya ongcwele mayela kimi uclean indawo ahleli kuyona la uyena uzenza la ayikhiphela. Bona ubukhona bukamoya ongcwele kufana nobukhona beheat ku-microwave. I-microwave ama uyilayitile amaphela uhamba wabikela one by one kuthiwa phuma wena, ungaphumi wena, ayezwela ukuthi there is a heat here. Now it's a must ukuthi ayiphumela, angafuni ukuphuma ayoqhumela khona ngaphakathi. Ubukhona bukamoya ongcwele inkane, amanga, ubufebe, ubuqili buyayiphumela. That is a sign ukuthi there is a the presence of the Holy Spirit ila, and uma ikhona la it means okungafuneki la kuyaphuma. Now awukwazi ukuthi wena uhlema ukuthi umoya kaNkulunkulu ongcwele ukuthi uhamba uyalala uyabhabhalala bese kusazi yokhuluma ngelimi ukuthi the Holy Spirit unamanga. You are lying. And sikutshela lokhu sikwenzela ukuthi ukwenza ukwazi ukuthi ngelinye ilanga uyolanda phambi kwaNkulunkulu, because you are lying. Now chapter 8 verse number 9 incwadi ka Romans. Kunabantu abathi noma sebekholwa besinziwe bathi banomoya ongcwele ukuqoka kwabuyesho uyithi thina sisenyameni buka ngenye imehle enyama uyabona ukuthi yiGibhite lonke leli. Kodwa leli Gibhite
usho lona lithi umoya ongcwele ubona akunamoya ongcwele la yiBabylon elihlalele leli yiBabylon. There is no spirit of the Lord kulo mzalwane. Umbona umbuka ukuthi yiBabylon. Usho lona iBabylon thi the Holy Spirit told me guys ubuka ukuthi umahosha lo khuluma la, but lona leli Babylon liclaim ukuthi the Holy Spirit ulithume. Ofethu, this is just a simple warning. I'm telling you ukuthi kutleme ukufundise ukusho siakthelana ngoba siacta claiming that the Holy Spirit is leading us. The Holy Spirit told me, but know very well ukuthi one day all of us were going to stand before the Lord and si account ukuthi ubani wayekutshelile ukuthi shono lokho. Ngoba amadodana aseBabylon osisi bethi iBabylon ulibuka mahosha behambele babona ngogqoka bona the same people abo mahosha babona begqokile. They are claiming that they've got the Holy Spirit. Umoya ongcwele ongabafundisi ukugqoka nokuyiphatha nokukhuluma. Umoya ongcwele ongabafundisi njengomama ukuhlonipha amadoda abo ukuvela njengamakhosikazi. Umoya ongcwele ongabatsheli ukuthi in this kingdom uyithoba kuze kube sekufeni. Akabafundisi. The only thing abatshelayo nizambulo namavesi nokuyokhala lapha abaveza amafinyela nezinyembezi. And then ubukhona bukamoya ongcwele yilokho. Ubukhona bakhe abukho la khona bufika kithi bufundisa izinto ezithile uzwa ukuthi inyama yakho ithi khuluma umoya ongcwele ethi shut up. Uphuma uyokhala etoilet ubusula inyembezi uqhubeka nempilo. Tshela ubaba uthi uNkulunkulu ubuhlungu intando yakho. Ngeke uyazi lento awuyazi ngoba vela unayo umoya ongcwele. Akakukhuzwa unikhuza wena. Telling you. Yamdinga, you need the Holy Spirit. Awunaye. The reason why you on and off ngisho nesokukhonzena awunayo, you don't have the Holy Spirit. Awumazi. Base bekuthukile uplanile ukuthi ngizomgive umoya ongcwele shut up. Asigivani la. Awunayo. Izathu awunayo umoya ongcwele bonakala ukuthi utshwala wena uyabuphuza, akakukhuzi ngalutho, awushawana uvalo. The reason one of the sign ukuthi awunayo umoya ongcwele ukuthi ukulala kwena awusashawana unembeza akekho vela akakukhuza akakuthiba. Ukulala kwesekwaza kwajwayeleka, uyawazi nohlobo lamakhondom nohlobo lwamapilisi akukho ukushayisa ngovalo, ayikho into ekuthibayo. That's a sign ukuthi bukhona bukamoya ongcwele abukho kuwena ngoba awuthuki. Ayikho into ekuthusayo. Awuthuki. Kodwa mawutshela ubululu bakho masehlangana umoya ongcwele guys he told me something. Umoya ongcwele akakutshelanga ukuthi yekela ubufebe, akazasho lutho. Umoya ongcwele akazakutshela ukuthi yekela ubuqile, yekela uqola abazalwane imali, yekela uqola izalukazi imali for your own benefit. Don't do that. Wathi uJesu etshela abapostoli kuMateyu chapter 10 athi niphiwe ngesihle nanikelana ngesihle. Akakutshelanga umoya ongcwele ukuthi musukhokhisa abantu for umthandazo, akazasho lutho. Akakutshelanga umoya ongcwele ukuthi akuconsultwa abantu befuna ukukhuluma nawe, akekho umuntu kumele akhokhe ukukhuluma nawe, akakutshelanga lokho. The only thing akutshela nokunikeza izambulo namavesi amakhulu. He didn't tell you anything about things that you are doing that are not allowed in this kingdom. He didn't tell you that. The only thing that he told you is that wakutshela amagama eseBirnes Greek. That's a sign ukuthi akekho kuwena. And that's why you keep on repeating the same mistake owayenza kuze kube namhlanje. Unama strategies to manipulate people. Unama strategies okhanda sukusiza ngathi kuyothandazwa kanti kuyo fundraise. The Holy Spirit didn't tell you ukuthi uyakwazi lama strategies onke lezi inkonzo indlela zokukhanda imali. Akaza kutshela ukuthi iyeke lokho. Because uyakwazi akutshelanga. But mawutshela ubululu bakho ukuthi the Holy Spirit told me unamanga. Namanga. Siyakhumbuzana bafowethu namhlanje ebusuku ukuthi the Holy Spirit is in charge. Uyena oselekelelayo. Kubuhlungu. It's very painful. Ubukhona bukamoya ongcwele phakathi kwempilo yomuntu ngoba uchaphazeka kuzo kodwa manje sengiyachaphazeka lokho kwangempela. Hamba ukhala inyembezi. Uzwa ukuthi angiphendule umoya ongcwele athi akuphendula la thola shut up. Kwalomlomo. Abasemshadweni umoya ongcwele nabo bazokutshela ukuthi kubuhlungu kakhulu. Uzwa le ndoda engichaphaza sekwanele ukuthi angiphendule umoya ongcwele athi hayi akwenziwa kanjalo. Ukhala inyembezi
inyembezi kube ukudla kwakho. Ithi mayiphuma indoda emsebenzini ungena emthandazweni uthandaza, khala inyembezi uthi baba intando yakho ibuhlungu. Wena ukwazi lokho. The reason why ungakwazi lokho is because the Holy Spirit is not there. Kuba umoya ongcwele uhambelela ngenelela naseyinganeni zakho, ngenelela nakumsemyenini wakho, ngenelela ngonkosikazi wakho. Ngakukwazi. Chapter 8 verse number 9 uthi umpostoli Paul kuluma nebandla laseRome, kepha nina anisenyameni kodwa nikuye umoya. Uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini, uma umuntu engenawo umoya kaKristu lo akasiye owakhe. Uma umuntu engenawo umoya kaNkulunkulu akasiye owakhe. Mhlambe masihlehla sibuyela ku verse number 1. One of the I think one of the famous verses elithandwa kakhulu ethi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Ngicela ukukusiza leli verse aliphelele. I think humble olicinga nge-amplified noma King James, the old King James. Leli verse maliphelele lithi from chapter 8 verse 1. Angithi leli siliphethe nama NIV nama NLT athi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. Eliphelele ivision ayiphelele ithi akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu abangihambi ngenyama abahamba ngomoya. So in other words kukhona ukulahlwa kwabakhona kuKristu Jesu if bahamba ngenyama, kodwa bathi bela kodwa balalela inyama yabo, yona balidayo, yona bacontrolayo, bahamba batshelwa yona ukuthi kwenzeke ini. Kukhona ukulahlwa kodwa akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu abaholwa umoya, because we know that the Holy Spirit is leading us to the right direction. Mina ngicela ukulekelela nalomlayezo wakho uhlela as we speak right now. Useless lo mlayezo wakho uyolimaza abantu abaningi, because umoya ngcwele kusena ukulidela kuleyo nto le. Thandaza, cela umoya ngcwele ukuthi let him give you the right message. Noma ngathi ukuphenduka umuntu oyedwa ngoba inhloso usikhona ukuphakamisa icrowd. That's why kofuna sikufunde nakubashumayeli bethu ukuthi inhloso akusona ukubanga umsindo usukuma kumoya ngeenyawo kodwa kungekho nosizakele. Noma ngathi uyanensa, but someone kumele umlezo kaNkulunkulu noma umoya ngcwele ekwazi ukumtakula noma kwazi ukumsiza. But we are the generation la khona sifuna icrowd usukuma ngeenyawo kodwa ungasizakala umuntu. That's why sihamba inkonzo ezinkulu, uhamba uye khona uhamba no boyfriend wakho, ufika lapho ubusiseke, uhamba nentombi yakho ubusiseke ungasizakele, because what we are preaching is not from the Holy Spirit. Ngeke ufika in the presence of the Holy Spirit uphuma njengoba unjalo obengekho umoya ngcwele, obengekho ngeke nawe ufaka sibami awushintshe lutho, kodwa mhlazana wafika uKristu. The reason why ubusy no boyfriend nje kuze kube namhlanje is because you don't have the Holy Spirit. Mhla wamthola lo moya ngcwele sikhuluma ngayo, ngeke uqhubeke emjolweni uqhubeke uyocula, ngeke uqhubeke ujole uthi abakuboni, because the Holy Spirit yena uzoguide impilo yakho. Ngeke kube nokuthula enhlizweni yakho, uyoyizwa lento esikhuluma ngayo yokwenza uzizwa ukuthi ngathi uhamba nqunu, ngathi everyone uyakubona ukuthi wenzeni. Okwamanje inkuzimalanga nje ehlema uthi umoya ngcwele eqhubeka emkhubeni wayo. You don't have the Holy Spirit of God. The reason why the reason why you keep on doing the same things because the Holy Spirit is not there. Apostle Paul ke ku 2 Timothy, 1 Thessalonica chapter, I think chapter 5 verse number 19. Uthi ma ekhona umoya ngcwele kaSilona idlozi ukusebenza kwakhe kuwe uvunyelwa wena. Uma wena ungamvumeli, hayi akasebenzi, uyayithulela nje, uyayithulela. uThessalonika lo ngimfunayo, chapter 5 from verse number 19. Verse number 19 wona wodwa nje uthi umpostoli Paul, ningamcimi umoya, umoya ngcwele ningamcimi, ningamenzi ethe khona kodwa angakhanyi. Kwabaningi nje bagcina bememukela kodwa akekho active.
Now ngicela ukugcina ngalokho bafethu, kukhathalekile umuntu ube nosuku olude, I mean to say, khathele. Kodwa bafethu angeke singakwazi, angeke sikuyeke ukuthi sizomemezela ivangeli. Sigcine ngalokho. uJesu uthi isibani somzimba amehlo. uKristu isibani somzimba amehlo. Uchaza ukuthi if umuntu azomuvela to the right direction, into ekwenza ukuthi ukwazi ukumuva kahle unganyathela amehlo ungenzi lutho is because amehlo ayakwazi ukudirect umzimba wakho ukuthi uye emeveni, uyodongeni, uyakuphi kuphi. Amehlo akwazi ukunikeza umzimba edirection right. Bese lithi iBhayibheli ke isibane somoya wethu unembeza wethu, okusho ukuthi ke nomoya ongcwele noma unembeza wethu wona osikhanyisela noma osinikeza isign yokuthi something is not right. Lento ukuthi amehlo isibani somzimba kuchaza ukuthi uma ngavula amehlo kanje isikhathi eside kungena idust, kuyogcina amehlo amangasavaleki, ukulimala iso lami liyohlala livulekile lingasasebenzi. The more we keep on doing izinto ezirong, unembeza uyafa. Makufuna embeza usakwazi uku-indicate umoya ongcwele something is not right. And once kwaze kwalimala unembeza wethu, it means sifile ezweni lawamoya, siya noma yikuphi, sikhuluma noma kanjani, sishadana noma ubani, because there is no Holy Spirit. There is no Holy Spirit who is there to guide us, to protect us. Ey'ntweni ey'ningi ezahlukahlukene. Umuntu ongaboni uya noma yikuphi, ukhuluma noma kanjani, usho noma yini. Uma umphaka enyameni ngathi manje ngiphakela kangaka, I wonder yini ingakanani. Why? Because akaboni. Same apply nomuntu ohamba umoya ongcwele ongekho. Uya noma yikuphi, ukhuluma noma kanjani ngoba akakwazi naloko akukhuluma ukuthi ukukhunyiswa ngoba isibani asisebenza. It's a piece of advice for every one of us. The Holy Spirit is in charge. Yazi lokho ke namhlanje ebusuku ukuthi everything that you are doing without the Holy Spirit ku-useless. Uzenzela wena wenzele yena. Ungamenzeli favor ngoba akayidingi favor, udinga abantu abamlalela mekhuluma. Indoda in the Old Testament yakenzela uNkulunkulu favor, yajeziswa ngoba yakhe yahamba yafica iy'nkunzi ey'khuluphele yafuna ukwenzela uNkulunkulu emhlatshelo. uNkulunkulu wacasulwa yikho khona lokho. Obedience is better than sacrifice. Umlalelo usimakade kundlula imhlatshelo. Lokho kuchaza ukuthi uma siyoba nabazalwana ababili abathatha beyolalela ukukhuluma kwakhe, kundlula nomuntu ogijima namatende, ogijima no life kodwa engamlalelanga uNkulunkulu. uNkulunkulu uyathanda ukulalelwa, and indlela right yokumlalela in these days simlalela through the Holy Spirit. And I'm praying now ukuthandazela lokho, if you don't have the Holy Spirit, yekela yonke into yenza, ayikho into yenzayo. It's a piece of advice, a piece of advice. Hlala balimaza abantu ngoba uoyela walento eshumayelayo yikho. If I were to give you advice namhlanje ebusuku bengizothi mina yeka konke okwenzayo, thandazela ubukhona bukamoya ongcwele, kuyoba lula konke okwenzayo. Umoya ongcwele akekho esiphithiphithini, umoya ongcwele akekho emsindweni. La khona kunomsindo. Ma kukhona into engifisa empilweni yami ukuthi I don't want to find myself competing with anyone. Ngiqala life because I want to prove a point. Noma ngaliprove ipoint, but there's one thing that I know, ukuthi kuleli point lami ngiliprova ngamandla ami, ubukhona bukamoya ongcwele abukho. It means what I'm doing ku-useless. Asize bafowethu, i-advice engakulekelela ngayo namhlanje ebusuku ukuthi if you are not sure ukuthi umoya ongcwele ukhona noma akekho, yekela lokho okwenzayo. Cela uNkulunkulu ukuthi angifuni ukuya endaweni la khona ngekho sho ukuthi ngithunyiwe wena. Akekho umzali ongashaya ingane uma ingane ithi ayizwanga ibuyele emzalini. But kukhona umzali ongashaya ingane uma yenza into engayithunywanga bese iclaim ukuthi ngithunywe ubaba, ubaba engashongo lutho. This is what we are doing today. Iningi lethu sithi umoya ongcwele sithumile, uJesu sithumile, engashongo lutho.
It's a piece of advice. Everyone's got a choice. Usuku lokwahlulela lona loyosho uNkulunkulu uhlulela ngokulunga ngoba uNkulunkulu kuzamile ukusitshela abaningi bayavuka kuze kuba namhla beyogcotshwa abanye ubabizwa ngoprofeti esithi umprofeti uNkulunkulu angakaze ayisho leyo nto. It's a piece of advice. Thandazela ubukhona bukaNkulunkulu. Ngamanye ungenzi lutho kunokuthi wenze into ongayithunywanga. Uma kukuthi khona into yakho ongayizwa kahle buyela kuyena baba nguzwanga. The reason why ngibuya ukuthi angifuni ukwenza amaphutha ngenza intando yami ngoba wonke umuntu oyenza into azenzela ngamandla akhe ugwedla kanzima, ugwedla kabuhlungu kabi yonke uyenza ngamandla akho. Kodwa abasuka bathunywa umoya ongcwele kubalula because the Holy Spirit is leading. I'm telling you. Noma yini ufuna ukuyenza wayenza ngamandla akho uzodonsa kabuhlungu kabi. Baningi abanye abantu babizwa uNkulunkulu bayeka imisebenzi bathatha imali bathengana namatende nama-sound system kuphelile namhlanje bafuna umsebenzi babebezenzela bona ku-useless. Umoya ongcwele angakuthuma ungakwenzi because lokho kwenzayo ku-useless. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasenze but indaba kamoya ongcwele ngicela siyithatha serious. Awukho umndeni oyokwazi ukugcina if the Holy Spirit is not there. Ukho ukudla oyokupheka ube nomsoco kube sibusise ekhaya if the Holy Spirit is not guiding you. I'm telling you. Umoya ongcwele uyi-source of everything. Uyisenta yokuphila. Sishiwe naye manje. Kunabantu abamjambayo bahamba bochaza into eningi nezambulo ezinkulu but the Holy Spirit is not leading us. Noma ekhona ekhala efuna ukusebenzisa asimnikeze ithuba lokusebenza because sinemithetho yethu nemikhuba yethu yamasonto ethu. Before the Holy Spirit is in charge and we must give him a chance to lead us. If angashongo lutho asihlale phansi. In the Old Testament abantwana bakwaZisrayeli mabehamba phambi kwabo kwakhona ingilosi lithi iBhayibheli ingilosi uNkulunkulu athi kubantwana bakwaIsrayeli ningayichunungi le ngilosi ngoba amazwi ami ngiyibeke kuyona. iBhayibheli ebusuku kwakukhona insika yomlilo. Leyo insika yomlilo ingilosi ehamba phambi kwaIsrayeli yarepresenta uKristu bese kuthi insika yomlilo ebusuku yarepresenta uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi ngomlilo oqothulayo bese kuthi emini kwakukhona insika yefu emafini khona amanzi ayerepresenta the Holy Spirit. Now kokubili insika yomlilo ebusuku yayimele uNkulunkulu imele ihita ngezikhathi zokubanda ebafudumeza. Ebusuku emini insika yefu yayimele umoya ongcwele in the other side of the corner i-umbrella ngezikhathi zokushisa ibapholisa. So in other words, in the Old Testament i-presence kaNkulunkulu iphelele njengoba injalo yayikhona ibahole. Bebengekwazi ukumove ingelosi kaNkulunkulu ingekho phakathi phambi kwabo banikeza i-direction. Bebengekwazi ukuhamba umoya ongcwele engekho phakathi kwabo ifu lingekho phakathi kwabo. Now even in the New Testament yoba siphile namhlanje kuyezikhathi zamanje siyabudinga ubuthathu bukaNkulunkulu kodwa uJesu usinikeza isiqiniseko ukuthi no khululekani umoya ongcwele uyobekho uyona uholela kulo lonke iqiniso uyonitshela nezinto eseniyikhohliwe mhla ifikile. We need him. Lithi uthi uJesu metshela abapostoli ku chapter 10 methi lithi iBhayibheli wababiza abayishumi nambili wabanikeza amandla phezu komoya wathi kuhambeni kwenu shumelane indaba zombuso uthi qaphelana abantu besathi ningethuki ukuthi niyokuthini uma benibizela emasinagogeni banibizele endaweni zabo ukuthi ngaleso sikhathi umoya ongcwele uyoninikeza lokho kumele nikuphimisele. Bafowethu ayikho into ongayikhuluma ngisho nasemsebenzini ngisho naseyinkantolo noma ikuphi asethembe lutho without the Holy Spirit. That man is guiding us everywhere. Uyena osigayidayo. I'm telling you. Ngawusebenzisa imandla akho nenyama yakho. Ngisho noma ngathi uyi-interview ngeke uyipase ngengqondo yakho. The Holy Spirit will guide you. Uyamdinga umoya ongcwele. Hayi lo wamadlingozi, angisho loyo. Umoya kaNkulunkulu ongcwele. Umoya wokuthula, umoya wothando, umoya wokubekezela. Umoya kaNkulunkulu. Owusekujuleni owuhlolisisa ekujuleni kwenhliziyo yethu okwazi isicabangayo owazi ukuthi what we are doing useless without his presence. Kuyingozi kakhulu uqala umsebenzi usebenza kanti imfolo mana ikutshela ukuthi kusetshenzwa laphi nothi sengigubhile umgodi bese fika athi no le ndawo enigubha kuyona sikhona kumele sisebenza kuyona. Yila kwesichaza khona ngomoya ongcwele ukuthi lo mshikashika wonke siwenza namavesi nezambulo siwenza without his presence
kuyizeleze ngoba mase efikile uyosho ukuthi akumelanga ukugujwa ngale ndlela. We need the Holy Spirit to guide us, to protect us. It's a piece of advice. Ayikho into eseyenza ibe nesense if the Holy Spirit not there. It's a piece of advice. Nawe uqale gogogo lakho liyeke. Uma uqala phansi umoya ongcwele kube no guidance. Uyoshela khona lokho ukuthi waqala igogogo lakho umoya ongcwele engakuthumanga. Uyoshela nje khona lokho. Kuyeke. Akube uyena okuthumayo. Mina if I were to give advice kule gang ethanda ama-pulpit bengakutshela mina mawufuna ukuvula isonto liyeke. Iphisi job le nto. uNkulunkulu uyazi ukuthi asikufisi lokufisa leyo ndaba yokuthi nabazalwane sine-branches elidayo. Umoya ongcwele uyakwazi. If ngempela is the Holy Spirit who's leading you, akakhuluma kuzwakala, but if usebenzisa ingqondo ayiyeke leyo nto. Yekele. Ma uyimisele kumbono usimakade yeke nje. Kumnandi kabi ushumayele kunohamba ukukhohlisa abantu. Prophet asiphumuleni manje. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Uma khona olangakholwa siyathemba ungenele ukuzofunda. Hayi ukuphikisana. The Holy Spirit will guide us. The Holy Spirit will protect us. The Holy Spirit will lead us to the right direction. Lokho sikusho namhlanje ebusuku. Ene angigcina ngalokho. Ngicela ngizwa ngomoya engenyama. This one is very important. Ngifuna ukukhuluma nalabo sisi bethu laba akuthi makuthiwa lo moya ongcwele enayo manizoshelwa. Ngicela ngizwe kahle kulokho kabili hayi kanye. Umoya ongcwele esikhuluma ngaye. Uma kuzofika mina manje ngizokweshela ngithi ngiyakuthanda. Umoya ongcwele uzokuphendula manje, tshela wena manje ukuthi yiqili leli. Miyake lo moya ongcwele ogogo bakuthi kumele uyothandaza kuqala. Umoya ongcwele ukhuluma manje ngoba sinayo, uhamba naye manje. Mangathiwa ngifika kwena ngithi ngiyakuthanda, umoya ongcwele ukufakaza la manje ethi alutho udlala ngawo. Noma kuthiwa umyeni wakho lo. That is a sign ukuthi nina umoya ongcwele naye bosisi bethu, because wena makufika insizwe usafuna ukuyothandaza. Kanti uma unayo umoya ongcwele akasho ngolutho makufika insizwe ethi iyakuthanda, wayenza njani wathula. Akasho ngolutho makufika umuntu athi ngiyakuthanda sisi, akafakazanga wathula kumele uyomcinga. That is a sign ukuthi you don't have the Holy Spirit. Because ukuba unayo umoya ongcwele uyofakaza ngaleso sikhathi ayikutshela manje. Uyakhumbula uma kufika uSimiyoni lesa sanusi lesa noma leyanyanga yafika kubapostoli phethe isaka lemali. Ukube yimi nawo bengisayothandaza ngibuza uNkulunkulu ukuthi le mali ivela kuNkulunkulu noma ivela kuphi. Lithi iBhayibheli abapostoli babona ngaleso sikhathi ukuthi yiqili lo. Nina umoya ongcwele thina umoya ongcwele sinayo manje ufuna ukuqala uyomthandaza akasho lutho manje. Mina I'm telling you, you must know this thing yokuthi uma umoya ongcwele wakhe engakhuluma ngaleso sikhathi kumele umgwedle ukunikeza 10 days umgwedle akhuluma awunaye musuke igodlizo nje. And usisiphethu ufuna sibatshele ukuthi lo moya ongcwele enatshela emasontweni ukuthiwa uma kufika insizwe hamba uyothandaza kanti awunaye yini, akekho yini kuwe manje. Uma ubizelwe mission ezokhuluma nawe umoya ongcwele afakaza this is your man. This is your man. Bese mhlawumbe ungathi ngicela ukwenza isiqiniseko sale nto engizwa ukuthi kuyiqiniso yini. Asikuyekeni bafowethu. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu. Makhona la ngakholwa siyathemba ungenele uzofunda. Kunamasonto nje ukuthi maseqala emkhuba ungaze ukholwa ukuthi bayakholwa. Sayathandaza ngezwe uNkulunkulu ukuthi uthini. Umoya ongcwele wena uthini? Hayi bafowethu ngeke. Ezinto ethi mayikhulu uzizwa kathi ukukholwa kanti ukukhombisa ubuhlathi bethu. Cha, imase efikile umuntu ufuna umuntu uyothandaza. Umoya ongcwele othini mawuthi uyothandaza? Akasho ngolutho. Ekhona. Intombi iyathandaza makufika insizwa. Ikhe thatha izinsuku nje ezili ibopha ibhandi ithandaza. Le ntombi ethandaza kangaka nje base ufika ubrother
uMongcwele akaze imthole yini ngoba kwakhona lokho nje ukuthi kuzofika ubrother kuba uMongcwele ukhona ngabe wayahambulela athi umyeni wakho uzofika umyeni wakho uthi ufika nje kube ufakazi nangu lo Mongcwele angitshela ngathi this is my man wena kube surprise angeke mfethu angeke mhlawumbe angisho ngithule futhi asiyeke ngenza ngikhathele into ka-one kodwa ngiphoqele ukuthi bafowethu ningixolele bafowethu uba on and off endabeni yolife sometimes umuntu ubuya bebhizi but I'm trying my best bazalwane ningibekezelele ukuthi sometimes ulife singabi nawo sometimes sibe nawo but I'm trying my best ukuthi isikhathi engibe naso angisuka ngiba naso ngikwazi angikho nje sakhani semnambithi ngihambe nethulusi nje wona ngenza ulife ekhambeni ngeke ngimkhohlwa bafethu suka kude kakhulu and I will try my best ithuba nethuba ngilithola ukuthi sikwazi ukuxoxa because asizenzeli thina inhloso ukuthi kuba nabazalwane esizakalayo ebudeni bendlela so ke uNkulunkulu akasenzele umusensi ukwenza ukuphila kodwa iyo into esisho bafethu ukuthi God is in control, the Holy Spirit is in control, the Holy Spirit is in charge. Ngenani bafethu 2 minutes 3 minutes bese sixoxe bese siyathandaza ngicela makhona barequestile bakhona barequestile bafethu basho ukuthi barequestile bese siyaluzana siyaxoxa bafethu sanibonanga bafethu bakhona barequestile sixoxe kafishane nje ma requestile ubhala lapha phansi ngoba abanye barequesta ngephutha mase accept athi hayi man awunayinceke mdala ngayigcina ligodwa kuwe mfundisi kudala ngayigcina inceke yami hawu bishop elikhulu babe mangethe abele abele usiyabikelela nceke yenkosi mani ngibonile nje namhla tsena ngibona le topic ngabona nje vele ukuthi hawu sethvele tiyalima nje noma ungakaqali ukukhuluma ukhuluma ngendzaba lenkulu mangethe indzaba yamoya ingcwele hawu bazalwane ngiyo into lesilekha kuyo nceke yenkosi ngiyo into lesilekha kuyo njengelibandla laKristu uma ngabe sinamoya ingcwele bazalwane angeke size seduke yathi khona indoda leke ichaza kahle khona inceke yaNkulunkulu lapha umuntu omdala uBishop SP Ndlovu lengumthanza kumbukela la ku-YouTube lapho ukhona ngalapha eKZN ayithanza leya ndoda nayichakata indoda yamoya ke yathi tinyelanga nayikhuluma ithi there is no church without the Holy Spirit ize isinayibekisa ithi even lencwadi lebhaliwe lokuthiwa izenzo zabapostoli kahle kahle akusona izenzo zabapostoli izenzo zamoya ingcwele because bapostoli basengakabi namoya ingcwele bekubani be-upper room bekubani bekutivalele endlini but nakafika moya ingcwele nguye lawo bakhipha ku-upper room sibaphumele ngaphandle bayoshumayela indzaba etimnanzi taNkulunkulu so kunjalo nje bangethe moya ingcwele nguyena nkulunkulu uyabona nawukhuluma nge-lifestyle nawukhuluma ngoba Kristu bazalwane ufuna siku-understande kwekuthi ulethe kwekuthi sitophila lempilo lebeyivele idesignwe nguNkulunkulu ukuthi siyiphile so moya ingcwele ke ungena lapho uke wathi na ukhuluma kahle wathi uma ngaka-installwa kuwe kusho ukuthi there is no connection lonayo because uNkulunkulu nakafuna ukuqhumana nawe u-installa moya ingcwele kuwe because uNkulunkulu can only speak through the Holy Spirit akhulume ngawe that's why athi Kristu ngalenye langa kuNicodemus lokudalwa ngumoya kungumoya kodwa lokudalwa inyama kuyinyama so uthi ke ngawubona kanjani umbuso uthi you need to be born again. To be born again is to be born of the Spirit. Naso utala ngakamoya kusho ukuthi manje urelaya kumoya uNkulunkulu ukhumana nawe ngamoya uyabona nje nceke wenkosi na utangabe uqala sasebenzisa ama computer ngadi manje mangabe bekhona i-device lona loyisebenzisako asesithi i-camera kuze iqhumane nale computer le camera bekudinga ukuthi kube no software lo itayi installer lapha kule computer so that these two things
kuyokhona kuqhumana usebenza kanjalo ke naNkulunkulu bazalwane akakwati ukusebenza ngenyama angeke uNkulunkulu ayisebenzise inyama that's why namhlanje sinemakholwa lasebandleni sinemakholwa lasemasontweni langenaye emoya engcwele they can only rely kumfundisi wabo as a leader they can only rely etintweni letinye ngaphandle kwaNkulunkulu because uNkulunkulu uqhumana namoya engcwele lophakathi kumuntu that's why yathi ke hlalana eJerusalem lize nemukuliswe amandla ngoba nangabe ningakamukuliswa lamandla asho ukuthi ngoba bazalwane sifuna understand ukuthi before Christ akhuluma lamagama the scriptures were there but bekathi Christ kusema scriptures engamsebentele umuntu ongenayo emoya engcwele that's why ithi hlalana eJerusalem nize namukuliswe amandla kukhona ukunderstanda wona lawo ma scriptures bebanelungelo lokuvela bathathe imibhalo bathathe ama-scrolls noma mhlawumbe bathathe ama-scrolls bahambe bashumayele ngama-scrolls but uthi Christ uhlalana eJerusalem ngoba ema-scriptures akazange abasebentele ngisho abapriest badzinga ukuthi abantu bathole umoya engcwele kuze basebentele kulento yekhona so sisho njalo nje nceke wenkosi bengisabuka lenye livesi 1 Corinthians chapter 2 ngicabanga ukuthi 1 Corinthians chapter 2 kuleka mfundisi kuleka kuluma into yasekhaya nokukhathala kuyaphela kuleka mfundisi kuleka kunjalo nceke wenkosi ngisabuka 1 Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 2 if I'm not mistaken chapter 13 I mean verse 13 number 13 uthi Paul nakakhuluma lapha uthi sikhuluma tintfo tamoya sithi khulume ngamoya futhi sithi khulume kubantu abanamoya so akukho lenye indlela bazalwane lesingakhuluma ngayo sine problem namhla because moya ongcwele akekho yenceke wenkosi moya ongcwele nguye lokuthicha ukuthi ku marriage ufuna uphile kanjani because moya ongcwele usinakafika yena abulale ipride umoya ongcwele usinakafika yena abulale ukuthi iphakamisa usakhuluma nje ngayo lento usakhuluma ngayo lento ukuthi nje mhlambe nawo approach wang brother intombazane uya approach a brother mhlambe ngeteluthando nakakhuluma na you have to have the spiritual eyes because uyakholwa wena okay asinenzaba ngahamba uyothandaza sinankinga nekuyothandaza but kuthi teni kuwe kokuqala what is the message lefikile kuwe kokuqala because you have to know the character because umuntu bazalwane i-character yakhe kuthiwa umoya engcwele yakhiwa umoya engcwele so kufuna ubone le character uthi lo une-character yaNkulunkulu because kunamoya engcwele lophakathi kufana lento nceke wenkosi yemavesi kukhona abantu othi ukhuluma nabantu zabantu kaNkulunkulu bathi kukuvesi bani lo mina waze wabuta lo mbuto uthi kukuvesi bani hayi ngoba kukabe ngibona ngathi usesemncane enkosini usamiswe emavesi kusho ukuthi wena kahle kahle nangakakhulunywa livesi kuwe ngeke uzukhona but kukhona into yokuqala lefuna kukhona igama lokuqala lefuna lifike before ubuto emavesi i-approval yokuqala efuna ibe semoyeni ukuthi le nto lekhuluma kulo yaNkulunkulu noma isiyo yaNkulunkulu tinto taNkulunkulu ngeke nkosi sibona kungakabhalwa napha livesi bese lilandzele emuva ukuthi hayi le vesi lingakufakazela lokunako kodwa moya engcwele sakufakazela ekuqala but abantu labangenayo moya engcwele ungakakhuluma ilivesi akabeva lutho bona ungakakhuluma ilivesi futhi bakholwa ngoba sobatshele livesi cha abazalwane moya engcwele lophakathi kithi usisita noma sisenzabeni noma mhlambe siphasi noma sikuphi singakaphathi angeke uve nceke wenkosi ukuthi abapostoli bahamba around baphethe amabhayibheli nabashumayela bebangahamba baphethe amabhayibheli lento lebeyiphakathi was enough emavesi bebangawaphatha only to ukuthi bafakazele lento lena ike yenteka ngisho Kristu kwafika lapha esinagogeni watoshumayela bamnika scroll bathi akashumayela uyazivula scroll ufunza incwadi ya-Isaiah 61 umfundzi incwadi ya-Isaiah 61 ukuthi umoya wenkosi ungigqobile ukuthi namhlanje noproclaim ngizoba lithi mnanzi bayajabula kuthiwa bajabule lapha esinagogeni ngoba balalela into labayijwayele balalela into labayivayo lento labahlala batshelwa ngayo imihla nemalanga kwala lakho laseyivalwa manje ama-scroll sekuthiwa abisele endzaweni yawo wema Kristu wangahlali phasi uthi Kristu waqhubeka nemagaba ukuthi namhlanje nanithi vele kuthi namhlanje imibhalo igcwalisekile baqala manje baphambana naye ngoba sekukhuluma moya masesikhathi samoya bebakahle beve emavesi bebajabula ngesikhathi beve emavesi kodwa nasekukhuluma sambulo samoya engcwele manje sebaqala babheke eceleni manje hayi bokhuluma kahle ekuqaleni asisakuva kusowuthini manje because sekukhulunywa indzaba letifihlakele letingasita wonke umuntu ngoba tindzaba tamoya engcwele nceke wenkosi tifihlakele tiyimfihlo ngento letiveta into leyimfihlo yaNkulunkulu kukhona abazalwana kabi into lesebaleni nje ungabona ngathi wena into lesebaleni le nto lesebaleni i-religion into le-understandwa nawe bengumuntu into lehamba yofunzelwa esikolweni i-religion
nawubona abantu babuya baphasile ema-Bible college basafundzele i-religion kodwa indodana kaNkulunkulu is concealed in the Holy Spirit. Nasesinamoya engcwele kulakho tivuleka indodana kaNkulunkulu sishumayela emaqiniso amoya engcwele sibashumele kubantu abanamoya ngamoya kude lenye indlela lesingayenda ngayo bazalwane. Moya engcwele yena kuphela labanamoya engcwele-ke batawufakazela bayawufakazela lokho kodwa labanganayo moya engcwele bahlale bakhweshile ngoba ti-contradiction indodana kaNkulunkulu uma ungenayo moya engcwele. Awu angibonge makethe Nkosi yami kodwa nje indaba yamoya engcwele ngiva ngathi ngabe kuba ngumjovo ngabe ngijova wonke umuntu sithi khona kuhlala kupheji lelilodwa si-understandana. May God bless you. Siyabonga ncebe yenkosi uqhubeke njalo uNkulunkulu wakuphe amandla egameni lenkosi. Amen. Bathi siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bhuti sisho njalo bafethu. Sikhuluma izinto zikamoya kumoya kwabantu abanomoya. Without the Holy Spirit there is no church. Without the Holy Spirit there is no marriage. Ngaphandle komoya ngcwele akukho singakumisa. Sifuna ukucizelela kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uma umoya ngcwele engekho ayikho into esokuyenza ngoba konke esikwenzayo ku-useless. Ilokho sikushoyo bafethu. Ngazi bakhona abazalwane abarequestile ma bangekho bafethu shona into hayi no sesiright siphumuleni ma urequestile bese ngiyaku-accept. Bafethu siyabonga kakhulu. Ilokho sikushoyo futhi siyakucizelela ekuthenini there is a Holy Spirit. Uyena olekelela impilo zabantu. Sometimes umoya ngcwele akazenzi zonke izinto ezivunyelwa abantu ngoba uma sizolalela yena siholwa uyena inyama ayikwazi ukubamba izinto zakamoya. A carnal man doesn't understand the things of the spirit. So kuhlala kuphambana njalo izinto zakamoya azihambisani nenyama. Kuhlala nje kubhidana isolid yabona wezayona. The Holy Spirit is in charge and sifuna ukucizelela lokho. Bonke abantwana bakaNkulunkulu ungakuclaimi uklama nginaye nami umoya ngcwele akusona into okubangwa ngayo la kunomoya ngcwele khona kunokuthula. Sifunde leli verse lokugcina nce bese siyathandaza bafethu siphumuleni. Umpostoli Paul lo okhuluma nobani ukhuluma ebandleni laseGalatia chapter 5 verse I think number 19. No, asini ku-22 yenyama ngale msebenzi yenyama. Chapter ilezi zinto lezi ngiye ngithi mina uma uyimisele ngokukholwa nawuyimisele ukwazi ukuthi awufa hamba uyobhala chapter 5 verse number 22 encwadini lokhu. Wanda lemthandazweni emide namagama esiGreek nesebiro Father God, I come before Father God. Yeke lezo zinto ukusilekelele ngalutho. Ma ukuthi uyakholelwa endaweni yokuthandaza hamba bhala lezi zinto lezi. I think from verse number 19 uyibeke la unamathisela imisebenzi yenyama nemisebenzi kamoya uthandazela lezi zinto edila nephakathi la kumoya ngcwele kwelekelela. Now here's the sign yokuthi you have got the Holy Spirit. Umoya ngcwele akabonakali ngezilimi, umoya ngcwele akazwakali ngezambulo namavesi ukuthi you have got the Holy Spirit. Why? Because ku-chapter 7 ncwadi kaMateyu uthi uJesu abanye bathi sakhipha amadimoni ngegama lakho saprofeta ngegama lakho. It means bakhona abaprofetayo nabakhipha amadimoni egameni likaJesu kodwa bangasibona bakaJesu because abanawo umoya ngcwele. Chapter 8 verse number 9 lo ngonayo umoya ngcwele akasena kaNkulunkulu. In other words, uma you have got the Holy Spirit akulula ukubehave anyhow because the Holy Spirit will guide you. Buyingozi kabi ukuhamba umoya ngcwele ngekho because you're endaweni wrong, but khona bakamoya ngcwele you are moving to the right direction. Verse number 22 kepha izithelo zikamoya zuluthando. Automatically uma sibona umuntu othanda abantu kuproduceka umsebenzi kamoya ukuthi automatically umoya ngcwele uyaliproduce uthando. Awulifake awusmile senja sokuveza amazinyo kodwa inhliziyo iyabalisa uthando liyagoboza esiswini somuntu onomoya ngcwele livela uthando. Lithi iBhayibheli nithandana nibekezelelana nithethelelana njengaloko noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Uma umoya ngcwele ekhona umntwana kaNkulunkulu banalo uthando. Uthanda abantu abasiphezulu nabantu abaphansi nabantu abanako nabanganako. Why? Because the Holy Spirit is there. Uyaliproduce uthando. Asikhulumi ngalento yakho yokuthi unomoya ngcwele kodwa akuzonda awuhlebi abantu balamba phambi kwakho beswela phambi kwakho yet you are claiming that you've got the Holy Spirit. Unamanga ngoba umoya ngcwele ekhona. One of the sign ekhombisa ubukhona bukamoya ngcwele kumuntu ongazi ngoba mina ngeke ngikutshela ukuthi unomoya ngcwele kodwa uthando unalo liyakhombisa ukuthi lo muntu unawo umoya ngcwele.
Kepha izithelo zikaMozulu uthando nokujabula. Sijabule ngoba sinakho. Sijabula baze bathi sizenza ngcono sicela ingane. Umoya ongcwele akwenza ube nokuthula, ekunikeza ipeace eyiphithiphithini zempilo nezifo ezokuhlasela. Aproduce isithelo sokukunikeza ipeace phakathi eyiyaluyalwini zempilo. Phelelo umsebenzi, udivosiwe, iy'ngane ziyale nale. Umoya ongcwele ayikhande into yokuthi ube nokuthula, ngoba uma ekhona phakathi kwakho isihlahla esitshaliwe uyakuproduce lokho, awuyikhandeli khona, awukuthandazeli ukuhamba uyokucela. Umoya ongcwele ma ekhona uyena okuvezayo kuthiwa kwenziwa yini azenza ngcono ngabe nganalutho. Kanti umoya ongcwele ma ela uyakwenza uhlala unesmile unganalutho, ugqoka isiketi esisodwa usiphindaphinde kodwa uma usayinile kuba ngathi uthenga into entsha. Ma wakho u-2 room kuba ngathi wakho i-double store ekwenza ujabule. Yena ma ekhona uyakunikeza lento yokweneliseka, uba satisfied. Uthi umpostoli Paul, I have learned to be satisfied or to be content. Noma ngathiwa ngihlezi kanjani uthi ngiyakwazi ukuba phansi ngiyakwazi ukuba phezulu ey'meni zonke nasey'ntweni zonke, ngafunda ukweneliseka. Ngeke kweneliseka uma umoya ongcwele engekho, ngoba abanganayo umoya ongcwele abashada idudla abafuna iy'lende, abashada iy'lende abafuna iy'dudla, abashada abafishane bafuna abade, abashada abade bafuna abafishane, oshada unamagwegwe ufuna ngathi uneshwaphu, onezinqa uthi ufuna ngathi oneshwaphu. Bidana isolid, because angeke ukwazi ukweneliseka if the Holy Spirit is not there. Nabahola ama-1000 baqhubeka betshontsha ngoba umoya ongcwele akekho. Uma ekhona uyakwenza weneliseke la noma ngathi uhlezi kanjani. Yamdinga umoya ongcwele, yamdinga. Kepha izithelo zikaMozulu uthando nokujabula nokuthula. There is a peace where there is Holy Spirit. Nokubekezela, kuyabekezelelwana. Bekho abantu sengikhathele wena. Umoya ongcwele ukunikeza le nkonzo yokubekezela abanye abantu abaphutheni abo. Akekho umuntu okhahlelwa ngaphandle ukuphumaneni phela la. Emasontweni kuyaxoshwana ngoba isithelo sokubekezela awukwazi ukubekezela umoya ongcwele ngeke, ngoba uyena ukufundisa ukubekezelela abanye abantu. Njengalokhu uNkulunkulu noma uJesu wasibekezelela, uyasibekezelela kuze kube namhlanje. Wena ngeke ukwenze lokho ngoba akekho ukufundisayo inkonzo yokubekezela. Yamdinga umoya ongcwele nenhliziyo encane. Yabakhipha abantu eduze kwakho. Wena udlali wena, ngifuni mina mbhenywa ngisona insango. Umuntu ngimkhipha njengefinyila losha udongeni. Angidlali mina. Uyincoma ngokuveza imisebenzi yenyama ukuthi usenyameni. Lolu lima likhulunywa kulombuso kwabantu abaholwa umoya. Akekho umuntu otshela ukuthi sengikhathele, mina ngiyakhathala, ngiyaphuma nje emntwini. Ayisebenzi in this kingdom kwaba nomoya kaNkulunkulu. Nokubekezela nobubele nobuvi nokukholeka nobumnene nokuzithiba, self control. Akukho umthetho omelele nokunjalo, kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni nyama kanye nokuhuweka nezinkanuka. Uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Awuzwa verse number 25, uma siphila ngomoya masihambe futhi ngawo umoya. Ngafetha sekile mongcwele singamkhuluma uze abuye uKristu ayingeke. Mawuthi sihamba, that's why umpostoli Paul athi bazalwane ningadakwa wine dakwana umoya. Yabo mfethu, ngadakwa wine dakwana umoya. So umpostoli Paul uthi uchaza ukuthi umuntu odakwe iwayini noma umuntu odakwe utshwala nomuntu odakwe umoya ongcwele ibehavior yabo iyafana. Undumnandi lento. Umuntu odakwe utshwala nomuntu odakwe iwayini mawubabuka laba abantu ibehavior yabo iyafana, ngoba odakwe iwayini noma odakwe utshwala ukukhuluma kwakhe akusakhulumeni utshwala obukhuluma umuzwa enensa landa kude umuzwa ukhulumiswa into athi awuphuzile nje. Mase ephuzile uba kanje umbona noma ehamba itepe embili emuva 2 phambili, ubona yini ehamba kanti uphuzile. Ngamanye amagama utshwala buyayishintsha i-character yomuntu, imshintsha ukukhuluma, imshintsha ukwenza utshwala. So umpostoli Paul ke uthi ibehavior yotshwala mayifika empilweni yomuntu nomoya ongcwele mayifika empilweni yomuntu imenza kanjalo. Uma umoya ongcwele wagcwaliswa uyena uyakushintsha ukuhamba, ukushintsha ukukhuluma, akushintsha yonke into uma ela kuwe. Wena unayo umoya ongcwele ngoba silokwamukela uJesu kuze kube namhlanje kusayifanela. Ningadakwa iwayini kodwa dakwana umoya ongcwele ngoba uma ifikile ushintsha i-character yakho yonke, kuphila i-character yakhe kuwe. Abantu baze bamangala uthe uyamazi ndomzalwane wase wasindiswa. Asiyekeni bafowethu, siyabonga kakhulu ngani zakwethu. uNkulunkulu omusa asigcine isonto kusasa kwabakhonza kusasa
niye emasontweni bafethu niyokhonza ufuna uNkulunkulu phezu kwamasonto enu niyagcina amasonto nigcina uNkulunkulu uthi uJesu nilahla imiyalo kaNkulunkulu ukuze ngigcina isiko labantu. Siyabonga kakhulu ngenza kwethu, kodwa I'm praying, ngiyafisa futhi ngiyalangazelela ukuthi engathi phezu kwako konke okwenzayo ucela umoya ongcwele ukuthi akwelekelela nabayongena emshadweni as we speak, naba-approachwayo as we speak, ngathi ungacela umoya ongcwele ukuthi akusize nemsebenzi lo ufuna, ngathi umoya ongcwele ngaba wena okulekelelayo akutshela ukuthi no uright awukho right, because anything esingaba nalithi iBhayibheli isibusiso sikaJehova asenezela usizo siyacebisa, okusho ukuthi there is a peace entweni evela kuNkulunkulu. How do we siyokwazi kanjani ukuthi lento ivela kuNkulunkulu? Because the Holy Spirit will guide us and lead us to the right direction. Ayikho into soyenza bafethu uma umoya ongcwele ngekho. I'm telling you, abanye bethu sisey'inkubeleni singene ey'khinsini zothando ngenxa ukuthi sathi angamehlo ethu nangenyama yethu. Umpostoli u-Abraham in the Old Testament wayethi ehamba noLoti umngani kabhuti wakhe. iBhayibheli mase kubanga ukuxatshana wathi uAbraham etshela uLoti athi singaxabani ngoba singabazalwane, asenze kanje, khetha indawo ozoya kuyona nami ngizothatha enye indawo. Lithi iBhayibheli wabuka iSodoma neGomora, lithi iBhayibheli lalumhlaza iSodoma neGomora, wasebenzisa amehlo akhe ukukhetha iSodoma neGomora, not knowing ukuthi lapha eSodoma neGomora kugcwele izitabane, izinkunkuni. Impilo yaseSodoma neGomora in few years to come izobhujiswa ngomlilo. Yabona lento ukuthi izinqumo zakho zempilo, everything that you are doing usebenzisa amehlo akhe enyama, uyowela emgodini obumnyama. Baningi abantu namhlanje abalahla amadoda abo ngoba banganawo umoya ongcwele. Indoda ifika na eyikala ngamehlo njengamanzi ophuthi, not knowing ukuthi kusasa libaphetheleni. Baningi abantu namhlanje babe mhlatshele inyonka ngoba bakhetha ngokwamehlo abo without the guidance of the Holy Spirit. Babuka amadlela aluhlaza, not knowing ukuthi lamadlela aluhlaza hamba nezithwala, hamba nebutabana, hamba nazo zonke lezi zinto. Bafethu ayikho imishado esokho esiyimisa, ayikho imizi esokho siyakha ime if the Holy Spirit is not there to guide us, to protect us, to lead us ey'nqumeni zonke zempilo. Asiyekeni bafethu. Yabona nje kumanje baningi basemshadweni, kumanje basebhotweni elincane bayavutha, bavuthiswa ukuthi bayadecide banquma ngemehlo abo nangenyama yabo kungena khona. Barealize sebephakathi manje ngoba loya wami inyama yakhe yamtshela ukuthi akasiyona indoda, khane realize manje ukuthi actually indoda kwakuloya. Umoya ongcwele ma ekhona ukukhombisa izinto abantu abangayiboni, bathi ufunani kulothi uNkulunkulu noma umoya ongcwele uthi uyena lo nkosikazi wami. Usabathi uthi awuye lo, bathi kusho bantu uNkulunkulu ungilindele to this man. It will make sense later. Into kaNkulunkulu ayiyenzi ingqondo, but mas nomoya ongcwele asiduki. Babotho ongcwele senkosi ethu uJesu. Siyakubonga baba ukuthi uNkulunkulu wena wedwa ofanele ukutuswa. Moya kaNkulunkulu ongcwele siyabonga khona bakho kule ndawo ebusuku. Khulumisana nenhliziyo zethu. Sicela usenzele umusa, ungasinikeze ukuthula, silenze izwi lakho sigcine. Egameni likaJesu Kristu Inkosi. Moya kaNkulunkulu ophe konke, moya othanda ukubekezela, moya ukudala. Siyacela nasebusuku ukuthi uselekelele. Babotho ongcwele sithandazela ubukhona bakho nokusigayida ensukwini zokuphila kwethu kuzo zonke izingxenye zempilo, ngoba akukho siyokwenza uma wena ungekho. Usho nokukhuluma ngeke ukwazi uma wena ungekho. Egameni likaJesu sicela usifihle babotho ongcwele, ufihla namalimi ethu ekukhulumeni kwethu ngoba sikwazi ukukhuluma. Siyathandaza ufihla nehlazo lwethu emndenini esizalwe kuyona, abantu esishade nabo namabandla esihlanganyela kuwona ney'ndaweni esisebenza kuzona. Cela usifihle esandleni sakho. Tobhalayo esandleni sikaJehova uNkulunkulu wethu ukhona amandla negunya. Wabonakalisa kwethembeka kwakho ngokuthatha izwe labezizwe lenza laba yifa labantwana bakwa-Israyeli. Father, we pray ukuthi uyoselekelela. Siyanqaba kweNkulunkulu ongcwele ukuthi sokwesebenzisa inyama yethu nengqondo yethu ukukhonza wena. Bulala iy'nkanuko zethu zenyama, i-pride,
Baba wethu ongcwele, sithandazela ubukhona bukaMongcwele abe active ey'nhliziyweni zethu, asigayide la singahambi khona, asifundise ukukhuluma nokugqoka. Baba wethu ongcwele, nokuthanda abanye abazalwane ngendlela ofisa sithandane ngayo njengebandla, egameni likaJesu Kristu Inkosi, amen. Ofethu siyabonga kakhulu. Into engizoyilala la ngoba ngathi ukhona ongishaya ngesagila, kodwa siyabonga kakhulu bafethu. uNkulunkulu omusa, ukukhathela kubhalwe emehlweni. uNkulunkulu omusa sigcine bafethu, siyabonga kakhulu. Qhubeka njalo bafethu nisithandazela. Umpostoli Paul nisikhulekele nathi ukuthi uma sivula umlomo wethu ivangeli silishumela ngesibindi. Asethembe lutho, sethemba uJesu yena yedwa, uyena oselekelelayo bafethu ensukwini zokuphila kwethu. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu umuntu asigcinele nina nonke bafethu. The piece of advice ukuthi singenze lutho ngombango. Apostoli Paul uthi ningenze lutho ngombango nangodumo lwezwe, shanisa ngathi abanye bakhulu kunalo. If ngakunikeza advice mina bengizothi into mayinomsindo phakathi iyeke, noma kushumayela noma yini mayinomsindo phakathi iyeke. Anything in a competition phakathi iyeke, because the Holy Spirit is not there. So asenze lutho for our own benefit. Makhona la ubona khona ukuthi now siyabanga uyeke. I'm telling you, ayikho into kaNkulunkulu ene competition phakathi. We don't compete. So if phuma kulezo zinto enombango phakathi, vumela umoya ongcwele salekelele ensukwini zokuphila kwethu, futhi uyitshele emqondweni wakho. I think this is one of the things esisiza mina, ngazi noma wena izokusiza yini, ukuthi umoya ongcwele wangelekelele ekuthenini awulikho icashaza enginalo enhlizweni yami la ngiyitshele khona ukuthi I can preach better than anyone. Ngimangala njalo nami everyday mangiqeda ukukhuluma, kodwa uNkulunkulu wangisiza namhlanje. Lokho ngikhuluma iqiniso enhlizweni yami ukuthi angazi nami kwenzeka kanjani, kodwa umoya ongcwele uyangisiza. So it's a piece of advice. Maybe nawe uma ungayi-apply izokwelekelela, yokwethemba yena, urelaye kuye ukuthi ngempela uyena ongakwelekelela ukwenza everything. It's a piece of advice for all of us. Asisho ukuthi sikubambile cha, kodwa siyakhohlwa ngokungusemuva siyilulela okuphambili. So uma lokhu nalokhu sikwazi ukunqoba, it means singakwazi nokunqoba nokulandelayo, ngoba egcineni kosuku silindele ukuthi sivela kuye siphelele lokhu uKristu akufunayo. Phuma emsindweni nama-competition, ungakhoze endaweni la khona kunokuxokozela, ngoba ngeke umbone uNkulunkulu. Chapter 5 verse number 11 ncwadi kaMateyu uthi uJesu babusisa abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba yombona uKristu. It means inhliziyo yakho kumele ibe pure phambi kwaNkulunkulu, ngabikho umsindo nokuxokozela. If you're in the place la khona uyazi ukuthi mawuqeda ukushunyayela inhliziyo yakho iyabalisa, it means you're in the wrong place, because awukwazi ukumbona uNkulunkulu kodwa inhliziyo yakho inomsindo khona. Sometimes not akusona indawo leyo kulona, mhlawumbe wena usendaweni wrong. So it's a piece of advice. The end of the day, we are not gambling about impilo yethu. We are not gambling about ukukholwa. So the end of the day, masifuna ukubona uNkulunkulu, it means let me go to the right place. uNkulunkulu ngicela ungelekelele, Holy Spirit guide me la khona ngiyokwazi ukweluseka, ngifundiseka, ngikhuliseke khona. Ngoba uma uzogambula ngempilo bese endaweni la khona mawuqeda ukukhonza uphethe red pen solokubanga umsindo, wayithini ethi udala itraffic, wenza abantu kumele basizakala bangasizakali ngoba wena vela usizakala. So it's your duty ukuthandaza umoya ongcwele kwelekelela endaweni la khona uzofika usizakala, uphatheke, ukhuzeke. So it's not about ukuthi ukhonza kuphi, it's about ukuthi ukuphi la ukwazi ukusizakala, ukhule khona njengomzalwane, ngoba nabathile abakhonza kule ndawo bayakhula and wena mawukhona udala itraffic. So aseke lama game nemsindo yonke lento le, inhloso iyodwa la ukuthi ekugcineni kosuku sonke sipheleliso. So mawubona ukuthi uzwana akakukhulisi, suka kuzwana, hamba kunango ubaba Abraham, hamba uyohlanganyela khona abahlanganyela khona. Mawubona ukuthi uyakhula, ufike uhlale phansi ukhula, bese ungabikho icashaza enhlizweni yakho lokubalisa nomsindo lokwenza ukuthi ungaphelile. Abazalwane baya pretend emasontweni, basemasynagogeni kodwa baya pretend. Deep down their heart they know ukuthi le ndawo bahleli kuzona akusona indawo yokukhonza, abekho abakhulu kodwa bayabalisa abahleli khona, badala omkhulu umsindo netraffic, kodwa balindele ukuthi ngelinye labo bembona uNkulunkulu. You won't see him. Good night bafethu. uNkulunkulu omusa, indilekelele njalo
one day sicela sikhulume ngo-1 Samuel chapter 16 and 17. Uyadida. Okay mfati, sokwenza njalo. Sabonga kakhulu mfethu, good night. Inkosi yomusa yenze njalo.